Sanibonani. Welcome to podcast with Bebe Nyuka. Ngiphinda enye futhi i special edition. I have a friend of the show. Nginosisi wami, usisi Ntobeko Mkhwanazi. Then wa upgrader or ngizothi wa introduce somewhere, wase waba umkhulu uNtobeko Mkhwanazi. Lokho ngizokufuna ukukusho lokho. Yeah, Yabona? amen. Yes. Kunjani, sisi? Ngiyaphila, kunjani futhi? Ngiyaphila. Nondaba. Bengicela nje ubulisa ama viewers wethu emakhaya, then bese uyasi-introduce ukuthi ubani. Okay, ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Igama lami Nontobeko ngwaMkhwanazi, all the way from Durban. Yes, ngoba sekuchazile kubhuti ke ukuthi ke ngibuye nga-upgrade ngesimo sempilo. So abaningi ke bangazi ke ngomkhulu Mkhwanazi. Ya, besicela nje ukuthi usitshele nje i-journey yakho nje, from ukuthi uzalelwe phi until ufika ku-calling yakho. Alright, mina ke ngoba bese ngichazile ukuthi nguNontobeko, ngizalelwe eThekwini, elokishini ekuthiwa eseNtuzuma, esondelene noMashu. Then I guess abantu abaningi bazokwazi lapho. Ngikhulele lapho. Khula kwami ngafundela khona eThekwini. Namabanga phansi ngiwafundele eNorthcrest Primary School. Ngaze ngadlula ngaya eBrackenwood High School eMbilo. Well, le calling umuntu uzalwa nakho. It's actually a gift, bhuti wami, yabona. So ke ngizothini, bekukhona, but kuwukuthi as bengimncane bekunesimo sokuthi bekumele kucelwe ingangi-affect in my academic life, you understand? So into eyenzakalile ukuthi ke kuceliwe ukuze ngizokhona ukuthi ngifunde up until ngize ngifike tertiary. Ngifundile ke, nga-matriculate 2011, then 20 ngo 20 from 2012 to 2014 bengisebenza eTruworths fashion khona futhi khona eThekwini, eGateway Mall. And then after that ke ngavela ithuba ke lokuthi 2014 kwamele ke ngihambe ngiyofunda, right? Yeah, and then I did ilokhuzana, bengikwi-maritime industry nje, la kudilwa khona nama-logistics and shipping and stuff, yeah. Alright, asingene ngapha ke kwezenkolo. Yes. Uzalelwe enkolweni or uzalelwe khona or bakuthathile bakufaka khona? Ayi. I-journey yakho ibinjani vele? Ash, you have had the most good experiences and bad as well. Ngizalelwe ekukholweni. Ayikho enye into engiyazi ngaphandle kwesonto, because ngithe mangizalwa vele ngizalelwa khona. So mangizalwa ekhaya bekukhona ibandla nje elidala elaziwa, iChristian. Oh, iChristian. Yeah, so ngizalelwe eChristian. Mangizalwa eChristian, ngikhule I think at the age of 5, because uma umntwana okhulele esontweni, like umqondo wakho uyashesha, because angazi kuyenzakalani, but I think nakhona ezinye izinto Uya-adapta nje. Uya-adapta. Ezenzakalayo. And then futhi when you are a spiritual child, thina siyashesha ukukhula abantwana bakamoya, siba ngaphambili kweminyaka yethu. So izinto ebezenzeka like nginabo 4 or 5 ngiyazikhumbula nje kahle kamhlophe. Serious? Ngoba ngikutshela ukuthi even i-Good Friday ngingakuchazela ukuthi bekusuka kuyaphi, you understand? So nje ngumntwana nje okhule kakhulu. Then ngisesontweni, so siqala iChristiani and then kwaba nezinkinga iChristiani, then kwaba nalokho, then sabamba nje kwelinye ibandla nalo futhi ebelekaNkonyane, and then kwathi 98 sangena elokhuzaneni, ebandla libizwa nge-Bright Catholic. So masifika-ke e-Bright Catholic, Imali ngena as i-family. Singena as ifamily, but nebandla. Nebandla. Umkhulu wami makasuka kuleli bandla vele sithe masingena kaNkonyane suke eChristian, besivele, so umkhulu wami makamuva, cause ube ubeyimfundisi. Awu. Makasuka eChristian engena kaNkonyane, usuka nje nabantu bakhe, you understand? Hayi ukuthi ubeqala into, so ibandla nje Belikhona. Belikhona, you understand? And ke i-advantage ukuthi khona ke ebaleni bekunendlu yesonto, you understand? Besingakhonzi e-lounge, no. Bekunendlu nje namanje esikhonzela kuyona, you understand? Nkona khonzela ejardini. Ejardini. Hawu. Kunendlu nje yesonto. Specifically, asikaze sakhonze lounge, asikaze sakhonze garage. Kunendlu kwaziwa ukuthi lapha kaMkhwanazi kunendlu nje yesonto, and akukaze kwathiwa ayisonto la kaMkhwanazi, no, akukaze. Kodwa nje kuwukuthi indlu yesonto isebaleni ekhaya. So ke 98 sangena ke eBright Catholic, la ngikhulele khona, because I think last year bengizobe ukuthi bani 20, bengizobe ngine 24 years, if I'm not mistaken, two man, yeah, 24 years or 23 years ngisebandleni ke. And then now ke ngise-Bright, ngise-The Bright International. Kodwa nje ukukhula kwami, engifuna ukuveza ukuthi ukukhula kwami nje ngikhulele enkolweni and ayikho enye into Oyaziyo. engiyazi kangcono. So ngoba kade usathi-ke angikususe ngikulide ukuthi kuze kwafika kanjani la kule nto yami yakamoya, le nto yakamoya, ngoba ngikuchazile ukuthi into esizalwa nayo, you understand? But mawusamncane kuye kuba kube ney'ndlela zokuthi-ke ulokhuze, nanokuthi-ke it was not that scary kumina because umamami Nomalume wami omncane vele, like, yinto nabo abayenza, so bengingasabisi ngaleyo ndlela because I understood the culture. You understand? I understood izinto ezenzakalayo, as much as mina nguNontobeko bengingayifuni, because bengibuye ngibe ne-mentality yokuthi hayi, izinto zabantu abangcolayo, abantu abangagezi. But eventually I got to understand uma-ke manje siqondene nami, you understand? So-ke ngeze ngisho ukuthi ebandleni engikulona ngibe nama-challenges. Cha, angizange, angikaze ngibe nama-challenges. Angeke ngazi-ke manje ukuthi ngizoba nawo, yeah. So ima-ke masiza ngapha, usindisiwe? Awona mfethu-ke, le yokuthi angeke ngisho ukuthi ngisindisiwe, but because ngoba ngichazela ukuthi ngoba ngiziphethe lezi zinto zama-gift, ngizothi kukhona ne-gift, angeze ngisho ukuthi ngisindisiwe. Angazi akuthi abantu lento yokusindiswa, bhuti wami, angazi, ngisamncane, mhlawumbe mina ngiyibuka ngenye indlela. Abantu lento yokusindiswa bayi-interpreta ngenye indlela, you understand? But mina mfethu, ngizokutshela ukuthi at the age of 18 years I was pregnant with my first daughter. I was 18 years. Awu. You know uJesu, like, bengikhula, yabona, uma ngikhula, ngikhula vele ngiyakholwa, ngiyazi ukuthi hayi, kunesonto, but mina ukuthi ngithathele isinqumo ngithi ngikhethe uJesu njengenkosi nomsindisi, it was 2011. I was 18 years old and bengise theater ngiyodeliver umntanami, and you know what I said? I said, "God, namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngiyakukhetha njengenkosi nomsindisi," you understand? Ngathi okay, lapho ke mangithi ngiyayikhetha inkosi njengenkosi nomsindisi, like, bengingakavumi, ngisamncane vele, ngisesikolweni. I was in matric, ngikhumbula kahle. I said, "God, yabona, if uzongisave la, uma ngiphume nalo mntwana ephila nami, ngingazange ngibe nama-complications because ngizongena kwi-C-section, ngizokukhonza impilo yami yonke." Awu. You understand? Oh, isivumelane Isivumelane enavumelana engazi, yes. I was naso leso. 18 years old, you understand? Ngathi inkosi, it was 2011, ngathi inkosi, mangiye ngaphuma la ngiphila nomntwana wami aphile ngale mlomo, ngizokukhonza impilo yami yonke. That's the decision. So lento yokusindiswa, mina mfethu, ngikholwa ukuthi kusuke kuyisivumelwano sakho noNkulunkulu. uNkulunkulu, yes. Lento yami ye-calling ngayixabani noNkulunkulu wami, because mina I've seen God, and abantu abangilandelayo mina, they will know ukuthi I will always preach the gospel instead of ukuthi ngithi mina, "Hey, uNkulunkulu akekho," or "uJesu akekho, hamba wena uyofika uyokhuluma nabantu bakini." Because even mina angikwazi mfethu ukuthi abantu basekhaya amadimoni. Angikwazi ukuthi umkhulu wami, umkhulu uMkhwanazi, okuyena ongi-introduce evangelini, bese sengale bese ngithi uyidimoni. I can't do that, you understand? But uma ngikhula, ngithi ngikhule vele ekhaya kwenziwa izinto, uma kwenziwa izinto vele ngazi ukuthi ngatshelwa futhi ukuthi hayi, ngoba nakho sibakhonza, siyaba-acknowledge because bebaphila, basikhulisile, and nomkhulu wami, babakhulu bebelazi ivangeli. So I can't ukuthi ngithi labantu laba bayamadimoni. So mina ngizothi mina ukusindiswa kwisivumelwano nesivumelwano sami noNkulunkulu. Wakho, And nakhona futhi uma ngibalapha abantu, because angigcini ngokulapha abantu ngokwenyama nangokomoya. I always tell people ukuthi even noma ngabe kuthiwa uthatha ikhambi noma kukhona into engikunikeza yona, mina iqala emkhulekweni, because ngumntwana wesithunywa. Since-ke ngiyisayoni nje, uzayoni wami straight, ngiyakholelwa kakhulu emthandazweni, because sabantu abasebenza ngamanzi, sabantu ngumuntu osebenza so yonke into yami engiyenzayo iqala nje emkhulekweni. That is why even noma ngizoba kuthiwa because ke sengikwi-platform le yaka-TikTok, I will always preach and ngiyaba live, ngithi, "Guys, whenever you get something, ikhulekele," because yonke into, impande ela emhlabeni, whatever, ngisho amanzi, konke lokho kuyimvelo kabani? KaNkulunkulu. Akuzange kube khona umuntu odala lezo zinto lezo. So yonke into, ngisho amandla, uma uzowenza izinto, lakuthatha amandla kuNkulunkulu and ukholelwe kuleyo nto leyo, because kuyimvelo. If ngikunikeza impande, iyimvelo, idalwa bani? UNkulunkulu. So khuluma nayo, you understand? Umncenga ukuthi, "UNkulunkulu, nansi manje usenginikezile, iphume ezandleni zikasibanibani. Ngiyacela manje ukuthi uma ngizothatha ngikusebenzisa, ngicela ukuthi ube khona," you understand? So ingakho ngithi Sindiswa. ukusindisa ngisi-interpreta ngendlela, because umuntu osindisa uthi, "Hey, mina ngiye emsamo, amadimoni ukuthi- angithinti," ukuthi no. Ukusindiswa isivumelwano sakho sinoNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uzomseva, uzomkhuleka, uzomnikeza indumiso, you understand? And-ke bese ngiyakucacisa ukuthi uma ngiyemsamo ngiyokhuluma nomkhulu Mkhwanazi, ngiyam-acknowledge, you understand? Ngithi, "Hayi mkhulu," because mina ngiye ngikholelwa ukuthi if engisengasekho, yena usesondelene nobaba uNkulunkulu, yena uzoba umnxuseli wami, mina la ngingakhoni khona ukufinyelela noNkulunkulu. Yena uyofika. As much yena engasekho, yes, noma engakasondeli kakhulu, but yena uzoba yini? Umnxuseli wami ukuthi angicelele, cause even ephila emhlabeni bengicelela, ngibize ngegama, athi, "Ngiyamcelela umntana, umntanami onguzibani bani," you understand? So ingakho ngithi, hey, le ndaba mfethu yokusindiswa siyi-interpreta nje ngendlela engafani, yeah. Okay. So la ngapha enkonzweni as youth, okay, sesingabala nje wonke amabandla or in general nje einkonzweni, as nawe nje umuntu we youth, are you free na into eziningi? Ish. To be honest, mfethu, sicindezelekile as Cindezelekile, ne? I strongly believe mina, mfethu, ukuthi esontweni should be a democratic place where Hayi, kunjalo. sizokhona ukuthi si-viewe, I mean, si raise ama views ethu, si speak out, sibe nama opinions, because mamela mfethu, yabona masisesontweni, kusuke mawumholi usukuphetha abantu. As much as esontweni, yes, kufanele kube nomthetho, but remember, uphethe abantu abanezinto abazithandayo. Mind you, esontweni kunesikhathi sokuzungeza, kunesikhathi sama-short sermon, kunesikhathi sama-praise and worship, kunesikhathi sisezwi, you understand? So ngoba sila esontweni, like, size ngokuhlukana, Omunye omunye uthandana, omunye ufunana. Njengoba omunye mina ufunana. Ngizithandela ukuhlabelela, ngeze ngisho mina ngithanda ukuhlabelela, ngithanda ukudumisa, you understand? UNkulunkulu akangiphanga-ke kakhulu ezwini, so ngiyakuthanda nokuzungeza. So esontweni kumele ukuthi sifunde ukuthi si-accommodate bonke Everyone. abantu, everyone. So it's very important. So uma ngithi mina sicindezelekile, there's things esifisayo emabandleni ukuthi ngabe ziyenzeka, but because silawulwa ukuthi asivumelekile ukuvoyisatha, that is why uzobona ukuthi maningi manje amabandla ayicagogana, ayaphuma because abaneliseki laphaya. Kanti esontweni kwamele ukuthi yonke into i-balance, because sinama-personalities ahlukene esontweni. Khona ophiliswa nje, mfethu, ukuzwa izwi, and izwi-ke ke lumgogodla, libalulekile nje. That's the basic thing. Yabona mfethu, as thina siza, thina sizuyonwane nje, thina khona abantu abaphiliswa ukuzungeza, kanti leyo nto leyo sometimes iyashaya, because now when we have to come to ekutheni-ke manje siyashumayele, siyezwini, kuza ama-Good Friday, bafo, yabona, ufakwe kwi-program, ndoda, uzothini? Because lezi zinto lezi awuzijwayelanga esontweni. Kanti lezi zinto, izwi kahle kahle liwumgogodla, angithi lize lisho ukuthi lingamadoda asiqondisayo Aqondisayo endleleni. Endleleni. So if thina, mfethu, sizobhizi, kumnandi, angeze ngisho ukuthi kumnandi, mfethu, ukuzungeza nomoya futhi ubalulekile, because vele namasonto amiswa yiwo umoya, you understand? Khona abantu nje abaphiliswa ukuthi mabeka ngidlulela, bangitholela inkinga, you understand? But kufanele sikhumbule ukuthi izwi is the main thing, is the main, kahle kahle iBhayibheli nje liyi-principle yempilo, you understand? So ingakho ngithi kubalulekile, siyacindezeleka, ngoba ngithi as i-youth kunezinto ezinhle esifise ngabe yabo nje, kufanele ngabe kwamanye amabandla kuba nama-camp, nani nani, kwathina siyi-youth sifundane, sazane, because you will find ukuthi ngoba nasemabandleni kugcwele kanje, kunama-issues esingakhona ukuwa-resolve because asinikezwanga i-platform. Even nama-president ethu asikhona ukukhululeka kuwona, you understand? Kubalulekile ukuthi kube nama-president esontweni so that sizo-voice out nakhona, futhi kube ama-gender ahlukene, so that uma kuwukuthi mina ngiyintombazane, nginenkinga nenye intombazane, ngikwazi ukukhuluma nomunye wesifazane, you understand? So amabandla anje kanje because kuba nama-issues ange-resolve, athi mina omunye angeke mina ngize ngikwazi ukuthi ngikhonze nozibanibani, you understand? Iy'nkonzo zey'nhlambuluko azikho. Azikho. You understand? Kanti kubalulekile ukuthi into ikhulunywe. That is why kubalulekile ukuthi esontweni nje kube nabakhokheli. Yabo nje, emabandleni kuye kuthiwa, "Hhayi, khona umkhokheli uzibanibani," but ubone isonto liyaphela, nani nani nani, lezo zinto lezo azisalungiswa because sekuwumkhokheli ngegama. Kanti esontweni kumele ukuthi sibe sikwazi ukuvoyisa, sisisho thina nje ukuthi sifisa ukuthi kube kanje, because ekugcineni kosuku ilokhuzana, mfethu, ngazi ngachaza kanjani, umgogodla wesonto intsha. Intsha, ne? Without intsha, isonto alikho, you understand? So kunengcindezi. So I feel ukuthi kubalulekile ngaso sonke isikhathi, mfethu, ukuthi i-youth i-involve kuzona zonke izinto ezenziwayo nesonto. Not ukuthi ngithi hhayi, asibe ne-freedom, but kubalulekile ukuthi uma uphethe abantu, umholi, uzwe ukuthi abantu bafila kanjani, because wena manjalo uma uzolokhu uthatha iy'nqumo ebandleni, uzolokhu uthatha iy'nqumo ebandleni, ake ngisho nabantu, abantu uma bengayithandi, ngeke bazolokhu baphikisana nawe, bazolokhu baphuma one by one, ugcina usale uyi-one. So kubalulekile ukuthi siba-involve intsha esontweni, because intsha esontweni iwumgogodla wesonto. Okay, my question is, if ngaqhamuka omunye umuntu athi, "No, kwelami isonto I'm free, lento osishoyo ngiyakhona ukuzenza," then bese ngikubuza mina ngithi, usho lento le because ebandleni lakho la ukhonza khona awukho free na? Yazi, le angazi ukuthi ngingayithini, ukuthi I've never had umuntu mhlambe ozosho ukuthi u-free. Free. Mhlambe mina as uNontobeko, I've always had abantu abanama issues, and abantu engikhuluma ngabo abantu asebegcugcume, abantu abase age yami. Mina I'm turning 30 years. Wa usho kanje because uke wa communicate Experience, you understand? Oh. Nami ngikhuluma lokho because phela nami ngihlalele nyintsha, kunezinto esike siyibuke, noma mhlawumbe uthole ukuthi Ngokuhlala mhlawumbe ngishintshile indawo, ngikhonza kwenu, ngibambile lapho ngama-Sundays, ubuke indlela ekwenzakala ngayo ukuthi no, kufanele vele abantwana babe everywhere ngoba befuna ukugcwalisa imiphefumulo yabo, befuna ukujabula. Kufanele kube kanje because u-1 no-2 awenzeki ngale ndlela. Ngemphathele yabona mfethu, iy'khathi azifani, sekuse-20th century, asifani izinto ziyashintsha mfethu, ney'khathi ziyashintsha. So ingakho ngithi mina, eyi, yazi kubalulekile ukuthi ngempela ma abaholi i-youth ba-involve, because without i-youth mfethu, isonto alikho. Alright, uthe uyakuthanda ukuzungeza, ne? Yeah. Awusile genge le ithi mayisizungezile seyiqedile, then mase kuyisikhathi sezwi bese befuna ukuhamba or sebethi, "Hayi, akusheshwe, akusheshwe, sesifuna ukuthi kuzungeze okugcina," then sekuzokuthatha abantu. Mina mina Awusiyo lo genge le? Angisiyo mina lo genge mfethu. Yabona mina, impilo engiyiphilayo noma isimo engisiphilayo singiphoqa ukuthi ngithobele nanoma ngabe yini eyenziwayo. Angithi ngoba ngumntwana kamoya, need to set an example, and especially uma isonto, uma kukhonzelwa futhi kini, you need to be a set an example. Wuwo fanele ubonise abantwana ukuthi this is how they should behave, yabo. And ke kumina kuyi-challenge kakhulu because ngoba sikhonzela indlu yesonto isebaleni, okay, abantwaneni basekhaya yimina osakhona ebandleni, you understand? So uyabona ukuthi lezo zinto ziyangiphoqa ukuthi ngibe umntwana osesabhayiza. Anginankinga nazo zonke lezi zinto ezenziwayo. Mina mfethu, ukuzongeza ngiyakuphilela, ukudlula umoya ngiyakuphilela. Ayikho into engingayi-enjoy esontweni mina. Uma kugcwaliseke nje yonke leyo nto leyo, kusuke kuphelele, yabo. Angisiyena lo mntwana lo oxwayayo ukuthi hayi, mase ngizungezile mina, hayi, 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 yabo. But kufanele ku-balance ngoba ngikuthanda nje konke. Mawuthi kusele wena wedwa ejardini, like abantwana? Abazukulu bamkhulu laba esikhule nabo, yimi kusele kuphela wena. osebandleni. Ukhonzana? Yes, ukhonza. So wait, makushaya u-11 Sunday, abanye bayaphuma baye kwamanye amabandla? Nokuthi vele sesihlukene nangokuhlala. Oh, But abekho yes, nama laba ngikho basejardini? ebaleni, nama ngikho ejardini ekhaya, bakhona, bakhona, but nami I live with my parents, you understand? But akushintshi ukuthi isonto lisebaleni, you understand? Ngiyazi nje, well, thina ke singena u-12, you understand? But ngiyazi ukuthi nje ingilozi yami akufanakali kushaya makashawa u-12:05 ngisasemgaqweni, ngiba naleyo nto yokuthi eyi, khehla lami azange lamfundisa lamfundisa kanjani. Okay, kancane, i-reason yokuthi laba abanye bangakhonzi la ekhaya la abazalelwa khona yini? Hayi mfethu, Ngoba wena usabambelele. Ukuhlukana kwembono nanokuthi mfethu phela, sonke noma singafundiswa endaweni eyodwa, but as sikhula, kuya ngizothini, as sikhula, umuntu nomuntu mfethu, umoya wakho umholela la amholela khona. At the end of the day mfethu, we can asikwazi ukukhethela njengoba nami ngumama, angikwazi ukukhethela abantwana bami. Umntwana wami mayethi, "Ayi mama, mina le ndlela le yasezalweni angiyiboni, ngithanda le yamaNazaretha," kuzomele ngimkhulule as long as esenkonzweni, you understand? And noma engayanga esontweni, but mfethu, mayeza mayezokwazi ukuthi uNkulunkulu uyisiqalo nesiphetho empilweni yakhe, then that's it. But kuhle ukuthi umntwana nje alingene isonto. Mina ngikholelwa kakhulu ukuthi mfethu, as much as noma engekho la, but mayesesontweni, yabona, noma mayekholwa, azi ukuthi noma engabe kuthiwa wenza ini, but azi ukuthi uNkulunkulu umuntu wokuqala loyo. So into engizo what I'm trying to explain ukuthi kubalekile ukuthi ke noma ingabe kuthiwa akwenzeki ngale ndlela umkhulu asifundisa ngayo, kodwa ekugcineni balazi iqiniso, and I'm sure wherever they are balazi iqiniso, bayazi ukuthi yonke into la ekhaya inguNkulunkulu, you understand? Okay, alright, can you take us through i-journey yakho ye-music, ukuthi uqale nini, then yonke nje i-career yakho ye-music ukuthi ihambe kanjani until manje, ukuthi ukuphi? Eyi mfethu, yabo, masingakhuluma ngendaba yomculo, ngizothi lento ngizalwe nayo, yabona. Mang yabo, mangikhuluma le ndaba mfethu, ngiba emotional because akusiyo nje into engivele ngasuka ngayithatha, into engizalwe nayo. Hayi ukuthi abazali bami bayamagagu, yabona, nginey'tifiketi ngoba ngitshela ukuthi uma umntwana spiritual wena uba ahead ngokwenza nangemicabango. I remember isitifiketi mina enginaso sase-primary school. I think I was in grade R. Mina in grade R ingase ngisekhwayeni lesikole. Grade R? Grade R. Ngifuna ukuvezela leyo nto leyo. If there was a possibility, bengizokuphathela mfethu, ngikubone ukuthi No, yazi uzokwenza njani? Uzongishuthela ne? Ngizokushuthela. Ungisendele, yes. Ngagcina sengingena kuma speech and drama ngimncane mfethu. Uyabona lezi zinto ezihlanganise ama drama. Mina ngiyabathanda abantu, ngumuntu o loud o out, you understand? So ngifuna ukuveza ukuthi lento leyo yomculo angiqalanga mfethu lento manje. Ngoba just I was 5 years in grade R, ngine certificate nje, and I remember ukuthi ngangiperforma nabantu ababese intermediate ngaleso sikhathi leso. I was in grade R, ngimfishane, ngingangibovu. Nginaso futhi bangaphosisa leso sithombe, you understand? Ifese ngisuka kude, ngisuka kude, ngasuka yabo nje la ngabona khona ukuthi lento yami serious was when ngishifta kwesinye isikole, ngiyala kade ngichaza khona, North Crest Primary, where I got to see ukuthi lento yami serious, nasekhaya bagcina sebe serious ngayo, ukuthi bayithathe ngempela ibe serious, because kwa there was a play khona, incwadi kuthiwa "Have You Seen Zandile", yabhalwa umama uGcina Mhlophe or something like that, and leyo ncwadi leyo was more of a character intombazane ebithanda ukucula, you understand? And I was the main character. So nje ila eyabonakala khona ukuthi hayi, lento yalo mntwana lo, because I had to kwagcina sekuyi-concert, kwakugcina sekuyi-concerts, angayiperforma leyo lokhuzana, leyo play leyo, kwaze kwafika esigcini. And that is why ekhaya bagcina nomamami, not ukuthi bebengakholelwa, but they didn't take it serious, you understand? But kuthe mase ngifika sengiyodlala lapha loya mdlalo loyana, baqala babona. Babona lapho, Hey, ne? ukuthi no, this is serious. And ngikutshele ukuthi mfethu ngathola ama-award, ngaphuma nama-trophy khona khona North Crest, sengigraduate from grade 7, sengiye high school la. Ema ngiphuma la esikoleni la eNorth Crest, sengihamba ngiye high school, ngifica abanye besinabo la eNorth Crest abadala kunami, kuna kuba nama auditions. Hayi, mina ngizange ngayenza i-audition. Wasebayakwazi vele. Kwathiwa nje ubani, uKenny Mkhwanazi. Go No. through. Hayi, lo nje akadinge ngisho i-audition. Ngaphuma nayo lento leyo esikoleni nje from grade 8 up until grade 12, kwaziwa nje. And ugobela wami, ubhuti manje who happens to be ugobela wami, like bongekho, like besama Model C, like lezi kole lezi ngeke uzuzu, like awungeke ucabanga ukuthi ngiphuma isangoma lapho, you understand? But ugobela wami manje, like yena ongiphethe. So ngiyacabanga ukuthi ima sikhula lapha bebangibiza ngosoprano esikoleni, ha, soprano, bengaziwa nje esikoleni, ha, soprano yasikethu leso esikoleni. And ngifuna ukutshela mfethu ukuthi ngithe uma ngiphume e-high school, ngahlala-ke leyo gap year le engichaze ngayo, sengiyongena e-South African Maritime School and Transport College. Nakhona futhi mfethu kwaphinde kwenzeka the same thing. Ngithe uma ngifika, I was pregnant with my second child, it was 2014 mangifika. Okay, I gave birth because ngateta umntwana nje ngisanda ngisanenyanga. Okay, lo nyanga lo I was like, no, yazi ayikho into engizoyenza kahle kahle ezothinta ini, ezothinta izinto zama extramural activities esikoleni, because every time mangiphuma kuzomele ngiphume ngijahe ukuthi ngiyobheka umntwana nani nani. But it happened ukuthi second year, angazi ukuthi umphathi wesikole noma ubani ubani, ukuthi ubani owazi ukuthi le ngane le yacula. Ngangena nje ekhwayeni, even uconductor ngalelo langa kwawuzungu, omunye ubhuti sengimkhohlwa ukuthi ubani, kodwa wakaZungu if I'm not mistaken. Wangizwa nje ngangiwi alto ke. And then it happened ukuthi hayi, abanye bathe uphinde thina siyamazi. Hey mfethu, 2015 ngacula nje the whole year, ngaperforma ke. So thina esikoleni besiperforma kakhulu makuzoba ama graduation ceremony, so ngilokhu ngi-attend until uprincipal wami ine, because I did ngiqualify ka international trade, kanje standard nje i-trade ka maritime, izinto zemkhumbi, understand? So I was doing international trade first year, okay, angizange. Then second year ngenza i-warehouse, ilokhuzana i-freight handling and warehousing. That is where baqala banginothisa khona, because lapho umntwana wami bese ngasamncane ngaleyo ndlela, ukuthi mangiphuma mangiqeda ama-lecture sengiphuthuma umntwana, you understand? So bese ngikwazi uku-attend ama-extramural activities. Hayi, baqale banginothise, athi, "You know what?" Because 2016 bengimele ngigraduate, because bengithi angisaqhubeki. Athi, "You know what, into engizokwenzela yona ukuthi ngizokukhokhela i-course yakho yonke." And if I'm not mistaken, it was 33,000. Serious? Course yami, shipping practice, which was my third year. Yo, yo, yo. And yamuthi uNkulunkulu unjani, besiphuma la ebhudini, bengithi mina ngisaqhubeki, bengizogcina bengizograduate kahle kahle 2016. Ngithi mina, you know what, mina ngisaqhubeki, because it was very expensive, like it was very expensive, and umama is single parents, she's been paying a lot of hundreds, yabo, ama thousands, so it was actually too much. Engimtshele mina ngithi athi ngizokunikeza 50%. Ngithi mina, athi umama ayinto bekubonile mfethu, ngiyadonsa kanzima and unama siblings, angisakhoni mntanami. Futhi nami ngi-understand ukuthi with the freight handling and warehousing le nginayo, ayi mina ngishapha nje, ngingangena nje endaweni ezi-right, you understand? A-insiste lo mama, alokhu umama athi nje, "Ntobeko, ayisekho." Athi, "You know what, ngizokukhokhela yonke le 33,000." Yo. Ngithi mina, "I-reason ithini yokuthi uthi wena uzongigcina lo nyaka?" Athi, "No, it's because I want you to perform nge-graduation yakho." But i-graduation is only like 3 hours. Ungigcinela ukuthi ngiperforme nge-graduation? Athi, the "Yeah." whole year. For the whole year. Athi, "Ngifuna ukuthi ma-celebrate nathi." Angazi babe-celebrate how many years. Athi, "Ngifuna ukuthi ma-celebrate." And I remember leyo graduation yayingafani namanye, you understand? Ngambuka uNkulunkulu, ngathi, "Oh man." Uyasebenza. Uyasebenza uNkulunkulu emfihlakalo. Uyasebenza. Mind you-ke, mina ngumntwana lo kanje, and abangani bami baphuma emndenini la abakusindiswe ngempela, ngingashiswa lutho, engathethwa dlozi, but ngifuna ukukhombisa, mfethu, ukuthi abangani mina benginabo bebe very supportive, bebengabheki ukuthi mina ngiphuma kweyiphi inkolo ngiphuma, but they supported i-vision lo mama ayenayo ngami nangokukholelwa kumina ngevoice yami, because mina bengicula nje, ngazi ukuthi anguNontobeko nje, ngiyaziculela. Uyaziculela, And uma ngicula mina abantu bayathanda. So ngifuna ukukuvezela, mfethu, ukuthi uNkulunkulu mina usengisuse phi nalento music. Ngifuna ukutshela i-qualification enginayo manje, i-shipping practice, ngayithola through my voice. Yakhokhwa leyo 33,000, and ngithe uma ngikuleyo, uma kukhokhwa leyo 33,000, kwaba khona enye imodule edwayo, yakhokhelwa yibo futhi, you understand? So ngifuna ukutshengisa futhi ukuthi nginalento enginayo manje, ne-qualification engiyiphethe ngezandla through Umculo. umculo, you understand? So that is why kuthi noma mangenza izinto, noma ngiba kuma live, uNkulunkulu ungakhohlwa ukumdumisa, because ngathola i-support kwabantu abasindisiwe, abangazange babheka ukuthi ngiphumaphi, ababekholelwa kakhulu kumina futhi. So angazi, futhi lento yomusic nje inkulu kakhulu kumina. Ngithe mangiphuma lapho esikoleni, sengigraduated, sengiphume nama achievement certificates, yonke into, ngiphasena ngama distinction, ngaqala ngangena kwelinye ikhwaya belibizwa nge-Durban Worshippers, and lapha-ke I got a chance to travel the nje South Africa, ngayikho i-province, ngoba ngitshela ukuthi ngoba iJoburg, yes, ngiyayazi because ngitholile i-experience ukuthi ngihlale bengilapha nje ko-downtown, indawo ngizijwayele, i-Randburg. Ugijima khona, Studio la, studio like e-Jazzworks Skolira, ngingenile lapho. Ngi-back up omunye umfowethu okuthiwa u-Andile, u-Andile ubambiza ngo-Royal Sun, oyenza i-jazz nani nani. I did back up umfethu, ngenzile ama-live abanye, ngiba ngiba ngizothini, ngiba Back back up. So ngifuna ukuvezela futhi lento yomculo uNkulunkulu nje wangipha. Angisho ukuthi ngimkhulu, baningi abantu abawu-understanda umculo, ngisafuna ukukhula, but mina ngiyakholelwa kule nto yami because ingivulele iminyango eminingi, yagcina isingihlanganisa nabantu abafana nabo baboThepiso Mpohle from your Spirit of Praise, abantu engithe ngasondela bangi-advise futhi ukuthi, uma uyi-vocalist noma uyi-musician, akumelanga wazi lo mculo lo kuphela, you need, and that is why mina uma uthi uyangilandela, you'll see, noma uma ulandela ama-videos ami, angigcini ngobuyoni. I also do R&B, I would duet nanoma ubani, kumaskandi ngikhona, because ngafundiswa ubaba uThepiso ukuthi uma uyi-musician you must understand almost every genre ekhona. So mfethu, umusic ungenzela izinto ezinkulu, angifaka nala ngingacabanga ukuthi ngiyongena khona. Umanage kanjani? Because wonke umuntu angeke abone the way abanye abantu babona ngakhona. Abanye abantu they can say, "Ah man, hayi, uyarasa," or "Wenzani, wenzani?" Ubuwenza kanjani, ubumanage kanjani mafika lapho? Or azange mhlawumbe ukuthole lokho ukuthi kube khona umuntu okublemayo? Hayi, mina Nawe mfethu, umusic kakhulu. Yo, mina mfethu, baningi. Baningi, ne? And abantu abakwenza, abantu umuzi kaziyoni. Namanga wena, laba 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 kufanele ngabe Yebo, basinikeze yibo ngabe i-support. Yes. But you know what? Support. Ngiyazitshela, yazi, ngiyazitshela into eyodwa. Mina ngihlezi ngizitshela into eyi-one ukuthi, yabona mfethu, uNkulunkulu, uma kunento kaNkulunkulu noma uNkulunkulu mayibeka umlilo, uNkulunkulu hlezi, angeze ngisho ukuthi uNkulunkulu, angazi ukuthi ubani, but mfethu, kuyohlezi kukhona abantu abazokucindezela. You know why besebekucindezela? It's because basuke bebona ukuthi once yavela leya nto, leya nto uNkulunkulu uzokuphakamisa, and basuke bebona ukuthi umlilo lo ophilayo kaNkulunkulu, akusiwo wokwenziwa. So manje babona ukuthi le nto le kaNkulunkulu uma izovela, kusho umuntu uzoqoqa zonke izinto. So ngazitshela into eyi-one mangikhula nje, because vele ngikhule nginengcindezi even ekukholweni, mangikhonza ngikhula, because ayintsha lento, indala kakhulu, and abanye basekho ababengihlukumeza, sihamba phezu kwabo, you understand? Babulawa bani? Ah, sebashona. Oh, Sebashona. oh, Sihamba bashona phezu bona. kwabo nje mfethu. Ngifuna ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu omunye umuntu, ungabe umhlukumeza umuntu, mfethu, kanti awumazi ukuthi uNkulunkulu umbekele phi. Yabona, kuthe mangizokugqama kulezi zinto zaka TikTok, sengiqala ukugqama, khona inkinga ebengiphuma kuyona ngikhonzile, you understand? Yo. Kwaba namagama ukuthi kwafanele mina ngikuhlabelele ibandla kwasho, but ngasitshela into eyodwa, ngathi, "uNkulunkulu, sekuwena-ke manje." I said, "God, it's you now." Bekungeke kuze kuqhamuke umuntu athi angiyeke ukuyenza into le wena ongiphathise yona, sengingasasisona isikhathi. Now it's you. Let me let angizange ngilwe, bhuti wami. Awuzange fight? I didn't fight me. I said, "God, it's you now." Akube wena phambili. Kube And did you know, uNkulunkulu, ne? uNkulunkulu yenze lento ke ayenzile ke. Ngaqala ke lapha. Abantu baqala bangilandela. Angithi igama lami belihamba ndiza thunto bewase eBright, nani nani nani. Ngaqala hayi, ngaziphumela nje. Ngazingenela ku TikTok, ngazenzela ama duets. Today I think I probably have about 51,000 followers. Now you are my followers. Okay. Yabona. So like uNkulunkulu waqala manje wangiveza. I took it as a blessing. Ngoba ngikutshela ukuthi angizange ngilwe. Abantu ababeseceleni kwami ababengilwela. And abanye babebuza ukuthi why ungafight, why ungakhulumi, because I understood ukuthi sekuNkulunkulu. Ukuzifightela. And I said to God, "You know what, uNkulunkulu manje mina ke uNkulunkulu ngiyamkhomanda ke mina, mfethu." Yabo, ngiyamkhomanda ngoba ngitshela ukuthi uNkulunkulu ngamkhomanda mangithi, ngathi mina, "Nkosi, uma ufuna ukuthi ngikholwe wena, wena ngenzela ukuthi and I will serve." You understand? So I told God ukuthi, "You know what? Ngoba ke manje sekunabantu abangicindezelayo. Akubo wena." And God has done exactly that. Kunalokho ngiyakhula, I've got friends abangibukayo phesheya, ngiyayizwa leyo nto leyo. So I took it as a blessing, yabo. And yabo, mina mfethu, angazi ngingathini, but labantu abasezayini kufanele ngabe ibona abangiphakamisayo. Yibo Yibo. abakucindezelayo. And abanye, hayi ukuthi mfethu abawubona umlilo kaNkuluNkulu, but it's just that abafuni ukuthi lento kaNkuluNkulu ivele. Ivele, ne? You know, so ingakho ngithi mina, hayi mfethu, like ngazitshela ukuthi uNkulunkulu, and uyabona mfethu, uma uzophumelela kufanele mfethu udlule ebunzimeni, because once izinto zaqala zaba smooth, ngiyakutshela, ziyashesha ukuphela. Kuzomosheka. And abantu bayabaleka, you understand? So mina ngamtshela uNkulunkulu, ngathi, "Yazini uNkulunkulu, manje ke sekuyi-testimony yokuthi mhla ngaphumelela ngikwazi ukubuyela emumva ngisho ukuthi kwenzakala u-1 no-2 no-3, ukuze nomuntu ongakabi nalo ithemba lokuthi iyokivele lento yomlilo azi ukuthi kukhona abantu abafana noNtobeko abadlula ko-1 no-2 no-3, so kwamele abekezele." Mina ngaka-give up and ngiyazi ukuthi uNkulunkulu usazongiplace somewhere. So ingakho ngitshela ukuthi mfethu, like kunzima, ngibe nawo ama-challenges. Bathi abantu, "Hey, uyamemeza, hayi, kwasho wacima." It's okay as long as kukhona abaphilayo. It's fine Through because it, the through music, through my music, so it doesn't really matter ukuthi omunye ufila kanjani, as long as kukhona abaphilayo, because kukhona ababuyayo even ebandleni sikhonzile abathi khona ababili abaphathi, yes, kodwa ntwana bekubonakala ukuthi hayi, awukho. Ubungekho. Izwa lento, angisho ukuthi ngiyasiphakamisa, but lokho kuyanginikeza nami ugqozi lokuthi, you know what, ungapheli amandla mfethu, usayakude, uyabona? Okay, ngoba u okay, sesingena lana ke manje kwi calling yakho. Yes. Umkhulu, ne? Yeah. Acela usiqale lapho ukuthi ke why umkhulu, kwenzakalani? Yes. Okay, lento yokuba mkhulu ke iqale ukubonakala nange behavior yakho. Yeah, noma ke ngiqale ngithi nje lento ye-calling before ngifike, ukuthi ngifike, uma ungumntwana nje onemimoya yobungoma, i-behavior yakho nje ayifani nezinye ingane, and nomqondo kade ngichaza ukuthi umqondo uyakhula fast, ama-experiences akho adlula izintanga zakho. So mina kuyenzekile ukuthi kuba nezinto ezenzakalayo nje bese zama-signs, yabo, ube umntwana othanda ukuhlala yedwa, umntwana o-sensitive, okhala njalo, nani nani. Well, ngeke ngayithola-ke umbuzo onjalo ukuthi le uyofana nalo ngibuza wona. I-behavior yami mina behlukile kakhulu, namanje sahlukile futhi. Ukuze kuzokwazeka ukuthi ngumkhulu, mina ngizona kakhulu nabantu besilisa. And uma kuwukuthi umuntu ongangithandi noma wena obuka izinto ngenye indlela, ungazi ukuthi ngithanda abantu besilisa noma ngilandela abantu besilisa, kanti ilo muntu ongibethe, ilabantu abangibethe ongasiyedwa. So ukukhuleni kwami, ngikhule nabafana ekhaya, bakhona abafana. I-behavior yami nje bekuthi ngiconnecta kakhulu nabantu Ma-male. Ma-males kakhulu, because even namanje uma if you can go through my phone, abobafo and wo obafo nje, like Phela. ngifonelwa abantu besilisa, because umoya wami, hayi, amantombazane asihlalisani mfethu, abo asihlalisani nawo, because thina abantu besifazane siyakhuluma kakhulu. So nje like abantu besilisa ibona engage kakhulu nabo, ezizwanayo nabo, like you will find, because even esontweni sikhonzile, abanye abaholi like bebengisasa njengosisi wabo, because bafana nje nabangani, you understand? Abangani bami, abantu engikhona ukuthi ngisho noma nginenkinga nomuntu, nginenkinga ngumuntu wesifazane, but kube lula ukuthi Ngixoxele nomuntu. So as kuhamba nolaka-ke, ngoba ngisho i-behavior nje, like ngiyashesha ukusense izinto ezingekho right, izinto ezi-right angikho. Even noma sengi-address izinto, ngi-addressa ngobudoda. You understand? Because wembethwe. Ngembethwe. UNontobeka akasiyona indoda. I'm a lady, but inkinga manje lo moya ongisurroundile. So ke ukhokho wami, ubaba kababa, ubaba kamkhulu wami, umkhulu Mkhwanazi, and then umkhulu wami ke makadlule emhlabeni, vele beyikhona lento le, but umkhulu wami uthe makadlule emhlabeni 2021 November. Ayi. Udlule nini? 2021. Oh, manje kanti. Ya, ngoNovember udlule nje manje. Ayithe makuhamba yena ke, akwacaca ukuthi hayi, manje sekuwesi. Kanti vele umkhulu wami ke ubephiwe nangala ngasekulapheni, so ubemfundisi ephiwe ke nasekulapheni nje, ukulapha lapha nangesiwasho namakhambi futhi sewazi. So uthe mayehamba ke, ayayisicaca ukuthi siyaphakama kakhulu manje. Well, lento ke mayiphakama iphakama 2019, but ngilokhu ngiyibalekela, ngibona ukuthi sengiyasala nento ezasemhlabeni, ngisamncane ukuthi nje. Yes, usungafocusa la. You understand? Sengafocusa lana mina ngisafuna ukuphila impilo. Ayi, kwangigoba-ke mfethu, kwaphoqa ukuthi-ke manje angigcine sengithathe le ndlela. Kuthe mase ngiyithatha, sengiyamukela. Ayi, ngabona kulula and ngabona izinto zenzeka compared, ngoba ngikwazi ukuzondla, ngikwazi ukuzenzela, ngikwazi ukuthi ngibe nemali mase ngivuma, you understand? And angakaqedi, bafo. Waqeda? Angaqedi mina kusazosetshenzwa nje kakhulu, but ngifuna ukukhombisa ukuthi once into wayi-accepta, idlozi liyayenza indlela, because I was working for i-MSE logistics company which was working with the Toyota. Bengisebenza. Into ebesiyenzeka laphaya, bese ngiprofitha ngisho abantu emsebenzini, and bengangivali-ke, bengangivali because bekuyi-company emixile and abantu abanye basendiya, so abantu basendiya-ke nabo bayazi izinto zabo, so they understood me better ukudlula abelungu. So lezo zinto lezo bese sengi-affecta nasemsebenzini, ngagcina sengihlala phansi. And ngathi uma ngihlala phansi, ngase ngitsheliwe esigodlweni ukuthi, "You know what, mo wena sefane ngabe uyasebenza abantu." Mangithi, "Uzosebenza kanjani ngingaqedile?" Kwathi, "Uzobona." It was Monday, mangikhumbula kahle, ngangihambile ngisekhaya ngiyobona ubaba wami esigodlweni. Washo ngalelo langa, wathi, "Inkinga yakho nami sikhona, sifuna ukusebenza, abantu bayagula." And ngiyabona like naku-TikTok abantu bangi-inbox, abanye bangifonela, ngiyabona ukuthi abantu bayagula. Manje inkinga la, ngibhizi nale laptop la, ngishawa i-aircon, ngiphenduka ney'hlalo, umnandi, ngise-ofisini phela, ngina-stress, abantu bayagula lapha emnyango. Yabo? Okungcono ukuthi uhambe. Yeah, then kwakumsombuluko, Tuesday, emsebenzini saba ne-misunderstanding nomphathi, ngasho kanjalo. It was a Wednesday, mangaphosisi. It was August, kwakuyi-Monday. Oh, it was Wednesday. Ngaqala ngangakaze ngihlole, ngangakaze ngenze lutho, but kwaqala lapho last year August, ngaqala ngasebenza abantu, yabo. So angazi ngazithini nje mfethu lento, but kodwa umkhulu, ngikholwa ukuthi-ke umkhulu wami masethe esehambile nawo, wafike wazohlala-ke, sefuna ukuthi manje angiqhubeke ey'khwameni zakhe zobudokotela bendabuko. Okay, alright. Yeah. Then le calling yakho i-affecta kanjani ibandla or inkonzo or la ukhonza khona? So far I've never had inkinga. Oh, akunama problems? Noma ngeke ngazi. But noma uphumile mhlawumbe uye ngaphandle or nihambile niyokhonza somewhere, akuna? As in like usho ukuthi kwamanye amabandla mhlawumbe? Yeah. Amazwe, okay. Ngicela ukukucacisa nje lokho, and people need to know ngalento. Angisiyena umuntu ovame ukuhlanganyela, not because ngiyayitshela, but kunesimo sokuthi manje akusafani nasekuqaleni. Yabona nje masihambile nje, masiyovakasha noma siyokhulekisana, akusafani nasekuqaleni. Abanye abasayi ngentshisekelo yokuthi siyokhuleka. So manje ngivele ngipick up izinto ngingasabi right. So sengi yonke into engiyenza, ngiyenza ngokwasesontweni lami. Uma kuthiwa isiguqo sasesontweni lami, ngisesontweni lami kuphela. Awusayihambi iguqo nje manje? Oh. Ngenxa yokuthi ngendlela nawe uyabona indlela into esesinayo manje, ukuthi ayi, siyozungeza, sajuluka, sesi-right, you understand? Sabize amen. So hayi ngoba nakho mhlawumbe ngithi ngiphakeme, but mina angithi ngoba ngumntwana wamoya manje, ngiba nenkinga, ngiyagqilazeka. Uthola ukuthi manje into efanele ngabe mina ngizoyenza la, angisakhoni manje because senginjani, sengidisconnectile, you understand? So esontweni lami-ke la ngikhona manje, the Bayaku-understand. ngizothi bayangi-understanda because akekho umuntu oseke wathi kumina noma athi izangoma siyifunda. Yabo, akekho umuntu owake washo, because even esontweni, ngoba ngisikhonza nje and angithi manje lento yami mina yobungoma ayihambisani, ngumthandazi futhi at the same time ngumthandazi. So nasesontweni bayangivumela ukuthi yes, as much as ngiyifakile izinto zakhona, but axabene, ngiyabakhulekela nje abantu, akunankinga. So ebandleni lami, shem, ngabe ngiqamba amanga. So ima-ke, unesithunywa? Yes. Uphinde ube nabantu abadala? Yes. Kuyenzeka lokho? Yeah. Koyi-two? Go-two. Kusebenze nje kahle? Kuyangisebenza. Kungashayisani futhi? Umanage kanjani lokho? Ngizokuyenzela nje example, ngoba nginale moya le and ihlambulukile. The reason why ngithi ihlambulukile, angithi mina impilo yami isiyangi-limit-a manje ukuthi angisabi nabantu besilisa isikhathi esiningi, angisahlangani nabantu besilisa, so isikhathi esiningi ngihlambulukile. Uhlala u-clean. So ngihlala ngi-clean. So into eyenzakalayo ukuthi kuya ngaleso sikhathi leso ukuthi-ke umuphi umoya okhona. Makuphakama isithunywa ngalelo langa, and you abantu abangaziyo, they will see makuphakama isithunywa, hayi, ngizofaka umnazaretha, you understand? And futhi kuya nangokuthi ngalelo langa lo muntu engizomhlola, ngisho ngingamazi, uthola ukuthi hayi, namhlanje kuthiwa, hayi ntombazane, namhlanje faka umnazaretha, namhlanje faka ijazi lakhe iyemi namhlanje, you understand? Makuzoza umuntu onedlozi noma makuzohlola umuntu onedlozi, mhlawumbe onomndini, onomndawo, uzothi khona ijazi lami elikhulu-ke elimaruni, umndawo-ke lo. Faka lona-ke lapho. Hayi, namhlanje suthi ngidonsana nensizwa efana nami, ngizoqondana nendoda noma ngizoqondana nogogo, you understand? So angeke uzuze uyi-understand, bafo, but mina singayi-understand i-language ukuthi so le moya kuya ngokuthi namhlanje imuphi umoya ophakamayo. Kuyasebenzelana and akuxabani, you understand? So nje bese kuyaphileka and Kuyaphileka. Ngiya-survive, yabo. And into evele ngiphatha kabuhlungu ukuthi yo, nkosi yami, shuthi mina kahle kahle angisabuyela esikoleni. Mina still wanna still ngisafuna ukuba udoctor, ngisanala amaphupho ukuthi ngifuna ukuba udoctor Mkhwanazi, but abanye bathi, hayi, you know what, kuzokwenzakala, qeda nje wena, take your time, usamncane, yabo, take your time. And nami ngiyakholelwa kakhulu ukuthi ngoba ngiyabalalela sithunya, ngisilalela, ngiyawulalela kakhulu umoya, ngiyalalela futhi nangala, yabona mfethu, ishaya kanje le nto le, ngoba uthi wena kuyakhonakala yini? Kuyakhonakala, iyafika uyiphethe kanje kuleyo two phela ukuthi akufunakale wenze okunye kudlule okunye, so fanele uyibhalansise because zonke lezi zinto ziyamonazelana. Awu. You understand? So if mina ngizophakamisa isithunywa kakhulu, ngishiya idlozi, bazongitrapa ngala. Noma isithunywa masi mangiphakamisa idlozi, isithunywa sizongitrapa. So ngaso sonke isikhathi fanele ngibhalansise. You understand? Okay. So kuyasebenzelana. It's just that ukuthi kulele kumuntu ukuthi yena ke, because ngifana nami mina, lento yedlozi ngangayithandi, but ngoba manje angikwazi ukubaleka because ngiyabona ukuthi iyangishaya, so bekumele ngifunde ukuthi ngi-accept ukuthi now I have to try and ngikubhalansise ku-two, and ngoba ngikubhalansisa ku-two, kuyangisebenzela. Alright, uthe eguqweni awusayi, ne? Yeah. Okay, esiguqweni sebandla ke wenza njani? Like usebenzisa isithunywa lapho ngoba because usesontweni? Esiguqweni sebandla, ah, well, Or nje nisesontweni nje, nikhulekile, usebenzisa Hhayi, yiphi? Kusebenza isithunywa-ke Oh, lapho. isithunywa sisebenza But lapho. kuyenzeka ngisemasikhonzile ukuthi usukhona nomuntu onobungoma, but uma ngizoyiphikha indaba yakhe, ngizoyiphikha ngendlela yobunkonzo noma ngingayisho esontweni, ngithi ngiyacela ukuthi uma kuphela inkonzo sike sihambe siyokhuluma, you understand? Because ngi-protect-a lento ukuthi hey, sisesontweni la likamoya oyingcwele, so we can't mix izinto zobungoma nani. Abanye bayakwenza, but mina ngisuke ngi-protect-a ukuthi ngihlonipha nokuthi sisenkonzweni, asizile la ngobungoma. So ngiyaye ngizame ngaso sonke isikhathi ukuthi okay, fine, uma ngizwa ukuthi hayi, wena la, wena ubungoma lobodila nabo, so ayi, angicela si ngile yami nawe ayisoyikhuluma eminyango. But uma kuwukuthi nje umuntu odonsa isithunywa ufanele ahlambulule isithunywa, kumele akhulekiswe, no, hayi, ngiyayibhabaza. Well, bengingayibhabazi phela ekuqaleni because bengisamncane and ingaka ibikhona ibonakala, but ukuthi like ezinye izinto bengiziboniswa, but kuwukuthi angazi. But umkhulu wami mina bengangilalelayo because besithi masikhonzile, ngithi mkhulu, kuthiwa manje asihambeni sendaweni yokuthi, hayi, mina bengingane kamkhulu-ke because even eyosika imithi. Obuqala utshela umkhulu? Mina when I was 5 years old, mina bengiwuhlakala mkhulu wami, mina bengiphathe i-briefcase yakhe. So uma ngibona ukuthi angikho comfortable esontweni, but kuthola ukuthi mfethu le nto le, kangithi sometimes le nto le ifika ngokukhuluma izwe endlebeni or sometimes kudlala isithombe, you understand? Ngihambe ngiyekuyena ehleli laphaya esihlalweni lapha emsamo. Ngiye khona, yabo, nginalabo 11 nani nani, bese ngine-16, bese ngiqala ukuba intombi, sengibona ukuthi hayi, hayi, lento le into engekho, but ngibona, yabo. But nje ngino-11 bengihamba ngithi, "Hey Mkhwanazi, kuthiwa sihambe siyashabalala, sihambe siyokhuleka." Asho futhi siphume, zidwebe zishone ezansi, siyokhuleka, because beyikhole bekholelwa kakhulu kumina loya muntu loyana. So ngifuna into engizama ukuyiveza ukuthi mase ngisesontweni ngenza ngobunkonzo. Ngobunkonzo. Kodwa uma kuthi ngikudonsile ukuthi siyalingana ngamandla ngapha, angikhulumi esontweni, ngifuna siyilungise, because uma senza ubungoma asibulungisi ngenkonzo. Okwenkonzo sibulungisa isithunywa, silungisa ngenkonzo. Ubungoma sibulungisa ekhaya. Okay, alright, no, sengiya-understanda ke manje. So kusho ukuthi ngamanye amagama angeke sikubone wena uya uyojoyina le nkonzo ezinkulu, because most iyale inkonzo ezinkulu iyalishaya idlozi. Yeah mfethu, lokho ngifuna ukusho, sengamane ngiqalela ibandla, angiyadlala. Leza ngoma. Ngiyadlala. Oh. Hayi, ibandla lobuyoni, but elizokwazi uku-accommodate. No mfethu, I don't think ukuthi ngingakhona, anamanje futhi bafo, angikhulumi kabi, but uma ngase kuthiwa kuyenzeka kuleli bandla engikulona kuhambe kuhamba kuyangishaya, ngingacela ukukhululeka, because manje kusho ukuthi ngizobe sengilimitheka, kanti angifani nabanye Mawukhululeka abantu. uzoyaphi? Uzohlala? Ngakho ngithi mfethu ngingamane ngikhanda ibandla lami. Ngiyadlala, ngiyadlala, no, but mfethu ngingamane, it's not like awekho, awasekho amabandla akwazi uku-accommodate abantu abafana nami. Into ebalulekile mfethu ukuthi ngifanele ngigcwaliseke emoyeni, you understand? Angikhulumi kabi, angisho ukuthi, I'm not saying ukuthi, but mangase kuthiwa kufika lapha ebandleni lami, i-The Bright International Church in Zion, mangase kuthiwa kufika esigabeni sokuthi nabo sebeyalishaya idlozi, anginga step aside, because ekugcineni kosuku mfethu okubalulekile ukuthi umphefumulo wami ugcwaliseke, not just because sixabene, but they need to understand ukuthi ngikulesi simo, and njengoba ngikulesi simo umoya wami kwamele ugcwaliseke ngendlela ukuthi akufunakali ngishoda, akufunakali mfethu uma ngisebandleni kukhona inyama, you understand? So kumele kukhonze nomoya, kugcwaliseke yonke into. So uma ngase kuthiwa kufika leso sigaba, hayi, ngiyaqondisa. Alright, okay. So wenza njani ke? Ubalansisa kanjani nje? Ubalansisa kanjani nje konke? Isonto ngapha, ifamily ngapha, i-calling yakho ngapha. Ubalansisa nje kanjani nje? Ngapha nangapha na umntana wakho, abantwana bakho bakufuna ngapha. Ubalansisa kanjani I vele don't konke? want to lie. Hayi, mina futhi ngiyakhandleka. Yabo, ngokudalwa ngimncane ngokwakhiwa. Oh yeah, physical. Physically. But ngiyashayeka. Ubona ukuthi no, yabo. So nasekhaya ngimdala ebantwaneni bakamama. So yabo, nginama siblings amancane. I become a deputy a parent at the same time. Angifuni ukuqamba amanga. But ngokuthi phela kubekiwe, ikhona indlela yokuthi ngikwenze ukuthi kubalance, but angifuni ukuqambela, kunzima mfethu, kunzima. Angifuni ukuqambela because kuye kufika isikhathi naye azathi umama, "Ayingeke intombazane, awuphumule." You understand? Sometimes uthola ukuthi kwamele ngibone abantu, ngiconsult abantu, noma ngihambe ngiyobahlambulula abanye, uthola ukuthi ngihlambulula ithunywa, abanye sebesebenza ngale ndlela le yesintu, uthola ukuthi mfethu ngizoba naleyo trouble yokuthi ngokuthi uthola ukuthi umphefumulo awunalutho, but inyama ngoba ikhandlekile, I need to rest. I find myself sometimes even postponing, but nginale nhlanhla ukuthi-ke abantu bayangithemba, and nami ngumuntu o-strict when it comes to time. I'm very strict when it comes to i-honest ne-integrity, so ngicabanga ukuthi iyona into engiseyivayo-ke lo. Kodwa nje mfethu ngiyazama ngayo yonke indlela, yabo, ukuze ungibone ngoba ngila, ngiyazama ukuthi hayi, juggle things around so that ngizo-accommodate wonke umuntu, because nami ekugcineni kosuku I need to socialize, I need to go out, yayibona yonke lento le. But as much as kunzima, but kuyaphileka, kuyenzeka ngoba kuqondene nami. Angini nganikezwa ngoba kubonakala ukuthi ngizokukhona, yabo. Yeah. Alright, ngikubone ku TikTok, ngibone enye video la. Ngikubona use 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 uselwandle. Uphethe amakhandlela, uphethe impempe. Awusithathe nje lapho ukuthi bakwenzakalani lapho vele. Mawuyolwandle, uphethe amakhandlela, uphethe impempe. Laphaya, that's where I connect nabantu bakithi. Olwandle. Basemanzini, ya. Mina nginesithunywa samanzi nedlozi lamanzi. Oh, ilamanzi, okay. Angisiyo umuntu wey'ntaba. La kuthiwa hayi, fanele uhambe esigangeni. So yonke into yami ngiyenzela lapha. Emanzini. Oh. And then I find people that, "Hey, mkhona, kwenza kanjani, awusabi yini?" Khona ngangisaba, but uyabona mase kuyisikhathi gcina nalo ulwandle, because nakhona phela ulwandle, like, uNkulunkulu uqobo loluyani, so awuvele nje, cause uyazila, kunezinto ezilayo, awuhlangani, kunezinto kuzila ukudla, yabona nje, fanele nje ube lapha. So abantu bakithi balaphaya, nesithunywa sami sokukhuleka silaphaya. So ngoba ngangiphethe leya, nginedlozi lomlozi, so like abantu, abanye abantu abalozi bawo interpret ukuthi kuba khona into engathi ikhwele ekhulumayo, yabo, ube khona khona, angazi ngachaza kanjani umlozi, but most of the time abantu abasebenzisa Abalozi, impepha, abalozi. So nginomuntu unabalozi, so ngiyababiza-ke nabo, because namanje nje sithiwa hleli la, ngingavele ngivaleke iy'ndlebe, bakhulume ngendlela, yabo. So ngisuke ngibabiza nabo, ngisuke ngibabiza ngokuhlukana kwabo. Uma ngiphethe lawa makhandlela engisuke ngiwaphethe, idalwa nazo ngisuke ngizimema. Akukho ukungcola, akukho silwane engisuke ngiyosifaka lapha, but ngisuke ngiyokhuleka, ngiyokhuluma nabantu bakithi, ngiyokhuluma nomoya ongcwele, ngoba ngiphethe kokubili, angithi uyakhumbula ukuthi ngiphethe isithunywa, ngiphethe ubungoma. So konke lezi iphiwe zami, ngoba zilaphaya emanzini. So manje-ke ngisuke ngilaphayana, ngikhuluma ney'dalwa zami, noma ngisuke ngizothatha lo muntu engizomgeza la, engizomhlambulula, ngimconnectise. Kodwa mina uma usuke ngibona ngishaya impepho, ngisuke ngisaxhumana nabasekhaya. Ngixhumana futhi because angivele nakhona, ngivele ngiqhamuke sengizokhuluma ney'dalwa. Ngiqala kuphi? Ngiqala uNkulunkulu, ngikhuleke, ngishone ngedolo phansi, thathe isibani sami esimhlophe. Ma ngiqeda kuNkulunkulu, sengiyabuya-ke manje, sengizobakhuluma nalaba-ke basekhaya ngey'mpempe-ke manje, laba ezizwana nabo kahle, sengiphethe namakhandlela abo, sengithi, "Hhayi madoda amakhulu, sengifikile nami-ke, ngiyinsizwa enye." Uyayizwa leyo nto leyo? Sengizolapha umntwana ngendlela ewukuthi nokuthi, because khona abadinga, abanedlozi, abadinga vele amanzi, ngoba ngisho nginedlozi lamanzi. Bese ngiyambika-ke naye, awuvele ungene laphayana mfethu, uyajikijela imali emhlophe laphayana, ukhulume. Awucele. You understand? That is why most of the time you will find ukuthi abantu kuthiwa bamuke nolwandle, abanye mfethu lapha they go bengahlambulukile. Uthola ukuthi umuntu uhlala nomuntu wakhe, akahlambulukile, uthe uma ezemuka uvuke khona la nendoda yakhe. You understand? So izinto ezinjalo, I always advise abantu ukuthi uma uzoya laphaya, hlonipha wena. And vele usho kanjalo kwi-video. Kuma-TikTok maqala, I always say that, I always advise people ukuthi nakhona masi ngiyathemba ukuthi angiphambuki manje, ngisesesile yami ye-calling, ngifuna ukuthi abantu bayi-understand ukuthi uma uzohamba lapha, uma uzo mina, uma uthi angihambi ngikuhlambulula noma ngihambe ngiyogeza, you need to make sure ukuthi buyele ekhaya, hambe ukuhlale kini noma i-7 days, you understand? Khulume nabantu bakini, uhambe uyobika. You can't say ukuthi uma ngizokugeza mina namhlanje, uvuke la uvuke khona, ngizokugeza futhi mina namhlanje, uzophinda ubuyele la Ubuyele kade ulele futhi khona. laphayana. Obviously uma zingalungisa into zakho, you can't be blaming me. Awukwazi ukublame Kanti umkhwanazi. nguye kanti. Uze ozonele, mina ngihlalile lapha mina 2 days ngizilile, noma 3 days ngizile ukudla. Uma ngidla, ngidla lokho kudla oku-light, you understand? Ngiphuze lezi zinto ezi-light, engazi kahle ukuthi okay fine, ngeze zize affect i-diet yami yokuthi ngiya laphaya. So i-challenge esibhekana nayo ukuthi umuntu ufike uhambe, uvuka laphayana, bahlalile nendoda yakhe noma umuntu wakhe Yeah, lo umuntu wakhe, wesifazane, you understand? Mase befika laphana, ngiyamhlambulula umuntu, nakhona futhi akangitshela iqiniso, sengizoze ngizibonele mina, you understand, ukuthi hayi lona ingoba in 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 ubuyele lapha engafanele ngabe. Azikwazi ukulunga mfethu izinto, especially man say intombi no boyfriend ningagezekile, I mean, ningahlanganisiwe ngendlela kufanele nihlanganise, amadlozini azokwazi ukuthi alokhu nathobelana. So these ama-challenges engibhekana nawo la, ukuthi eish, yazi mfethu, uthola ukuthi umuntu athi, "Hhayi Mkhwanazi, ngicela uyongigeza." Uyongigeza, uvuka la uvuka khona, still mase ngikugezile, zizokhanya kanjani izinto Angeke. zakho? Angeke futhi ningahlanganisiwe nangeke edlozi, angeke vele, because uzobuyela yena akahlambulukile lo muntu obuyela kuyena. So manje kufana nokuthi lento le besiyenza ayikho, usuzothi manje, "Hayi Mkhwanazi, nina izangoma ezidlala ngabantu nalani," kanti wena mnikazi wendaba awuyilungisile. Mina ngizilile, ngazilo kwami, you understand, ngoba ngithi ngizolekelela wena. So nje kuba kanjalo nje mfethu, but kuyenzeka, ngingasho kanjalo. So ngoba usuke ubona laphayana, yingoba ngisuke ngicommunicate nabantu basekhaya nethunywa zokukhuleka, but okudlula kukhona konke, ngiqala nje uNkulunkulu, ngiyabakhuleka, because even noma ngizokugeza, ngiqale ngigeze nje wena uqobo before sengigeza idlozi, ngigeze nje wena singangikhoze. Into eningi abantu izangoma, into ezithanda kakhulu umuthi, kanti bafethu, maybe you need to understand ukuthi imvelo, amanzi imvelo. Amandla asemanzini, because uma usubheka amandla, amanzi ayadestroya kwasani. That proves ukuthi amanzi apowerful kangakanani emhlabeni, apowerful kangakanani emntwini. So that is why kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi uma senza izinto noma sizoyisebenzisa amakhambi lawa sisebenzisa, but sihlambuluka ngamanzi, ngoba amanzi ayimpilo, amandla, and ayini, awuNkulunkulu uqobo, you understand? Alright, then uke washo ekuqaleni wathi bake bakucelela. Yeah. Uya uyakhona ukuthi umuntu umcelele, ne? So ngoba uthi wena, uthe wena nawe uyafisa ukuthi ube udoctor, uqhubeke ne education. Yes. Why bangazange bakucelele ke ukuthi, no, yazi nathi simcelele okwamanje until afike la efuna ukufika khona, then senga take over ke kule calling le? Ish, bese bese kunzima kakhulu. Bese kunzima. Because angithi kwathiwa bona bathi sicela ukuthi aqede afunde, aqede, aba akafunde aqede, aye tertiary, asebenze. Kwenzeka lokho, angithi phela banginikezile manje lento, manje befuna ukunakwa phela. I'm getting old, I'm getting Oh, old. Bona bakucelela? Ngacelelwa mina ekhaya, ngafaka ekhabo mama. Ngafakwa nje isiphandla sakhona, bangenzela, kwenzeka ngempela, mfethu, ngafunda, ngaqeda, ngangena Ngoba tertiary. kucelele. Okay, ngasebenza ke lawa ma job until ngize ngene la kulokho engikufundele. So babona la ukuthi, yazini, lo mayezo lokho eqhubeka ngeke sasibone isidingo sokuqhubeka because uzoba nemali, agcina sekhohlwa. Bavele basheshe nje bakhanda iy'nkinga nje ezi-unnecessary. Ukuthi ubuye ke manje. Yeah, and vele like bese ku-late because ngesikhathi bevela sebeyiveza khona kakhulu 2019, bekufanele mina lapho ngisukume ngo-2019. Hhayi, ngavaya-ke nami ngoba ngisasemhlabeni, ngathi we angeke, ngoba isize yaphakama kakhulu 2022 January early. So ngiyazi, ngiyakholwa ukuthi bazongixolela once ngiqede lento yabo nenkulu abayifunayo, because kunanezindlu zabo manje abayifunayo engiphezu kwazo. So ngiyazi uma ngase ngibanikeze le ndlu yabo, ngibafake laphaya, khona la bazongixegisela khona. Nakhona it's not that I can't survive, ngiyasurvive. Uyasurvive. Need ukuthi umlungu angisamsebenzi, yabo, yeah, but ngizofika esikoleni. No, iminyaka isavuma, isavuma, ngisazoba yile nto engifuna ukuba yona, but labantu bayakhweleza, bafana noNkulunkulu. UNkulunkulu ufuna ukudunyiswa, ufuna ukunikezwa yonke into, nabo futhi banjalo, bafuna ukunawo, nabo bayakhweleza. So nabo-ke banikeze-ke leyo nto yabo. Alright, ungene umkhulu, ne? Yeah. Ngoba manje ungene umkhulu, that means eh uzo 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 sengisho ngapha kuma ekuzwaneni kuma relationship, uzozwana, shuthi uzozwana. Uyaphi la? No, ngiyacela ukwazi lokho ukuthi ngapha ke wenza, uzokwenza kanjani, because ungene umkhulu and wena umuntu wesifazane. So wenza kanjani? Because umkhulu angeke avumele amanye amadoda ukuthi kube yiwo awuzwana nawo. Wenza kanjani lapho? To be honest, mfethu, yabona le idinga ukucelwa. Oh, idinga ukucelwa. Because as much as ngumkhulu, angikho emzweni yamantombazane amanye. I don't have feelings for amanye amantombazane. I have feelings for abantu besilisa kuphela. Makwenzeka, kufanele kwenzeke ngendlela yokuthi umuntu ozongi-understand ukuthi mina ngumuntu okanjani. Kufanele kube umuntu ongasekho emhlabeni kakhulu, kufanele kube umuntu na ohlambulukile, owaziyo ukuthi uma ngithi siyazila, siyazila, akuhloniphe lokho. So ngamanye amazwi, I understand, yeah. Shuthi ngamanye amazwi, ngoba vele kubhedile, bekubheda kulawa amanye ama-relationship, because angithi uma kubheda nakhona kubhediswa ukuthi labantu engibatholayo bafike bathi, "Hayi, ngizokubekezelela mkhulu, hayi, ngizoyibekezelela mina nje, ngizokuhlonipha." Uthola ukuthi umuntu usho ngoba nakho khona lokho akubhekile, because abanye babona ukuthi, hayi, intombazane iyakhona ukuzenzela, iyasurvive, so hayi, nami ngizobhenefitha la, you understand? So abanye baqhamuka ngalo mqondo loyo, so bese ayabona umkhulu Kanti kade ukuthi abona umkhulu, yes. Bese yakhahlela, uzobona ukuthi hawu, bebade sebehlukene. It's because mina ngiza njengontobe, nginguntobe, I like this guy, kanti umkhulu noma abantu basekhaya banisana, so bavele bamkhahlele, you understand? So ngifuna uqamba manje ngithi ama relationship, hayi, ngeke mfethu, kuyabheda because aba akakatholakali lo okufanele acontrolwe yibo, not really ukuthi control, but ozohlonipha bona, ngoba mina ngizihloniphile, yabo. So it's pointless ukuthi mina ngihloniphe umuntu wesilisa but ongahloniphi idlozi lami, and okuwesi mina ke ngembethwe, you understand? So kufunakala umuntu ozohlonipha lento mangithi, mfethu, ngiyazila mina manje, kufanele ngihambe ngiye emanzini, angikwazi ukuhlangana nawo. Kube umuntu ozo understand. Hayi ukuthi uma ngithi indoda angikwazi avele aphumele ngaphandle. Still uzobuya azongcolisa. So bafuna umuntu Oh, uma iphume ngaphandle uzobuya futhi uzongcolisa uzongcolisa mina, wena. you understand? Akangcolisi mina, ungcolisa bona. Ngamanye amazwi usuke kanjani uyabadelela. You understand? So ngaze ngayitshela ukuthi hayi mina mathiwa angigani. Ngizobe ngi-understand ukuthi why. You understand? But ayikho umuntu wesifazane mfethu ongakujabulela ukuthi naye Yes, abe nomuntu. abe nomuntu wakhe ozomshada, but ekugcineni kosuku mfethu ngibe ngijabule mina nondaba ngoba bangiprotecta labantu kakhulu, you understand? So kungcono umuntu bamxoshe kunokuthi ngilokhu ngihlala nomuntu kanti udla amandla ami, uyabangcolisa even kanti mina ngisebenze kunezinto mfethu engiyisacrificeile mina, kunabantu engihlukane nabo ngibathanda, yabo, ngenxa yalento. Yes, kunabantu engihlukane nabo, kunezinto engihlukane nazo ebengithanda ukuzenza, for the sake of idlozi. Sacrifice. Ngasacrifice izinto eziningi. So mase kuzoba qhamuka umuntu mfethu onganeliseki yilento engiyo, awungcono ke hayi asingadibani, you understand? So, yes. So usingle manje? Ayi mfethu, ayi mfethu, siyaphi lapho? Ngayilapho. Hayi singayilapho, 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 but maningi ama proposals. Or angenayo? Day in, day out, I don't want to lie, but amanye ama proposal ngithi abantu engibaziyo, ebengiphilile nabo, but inkinga ukuthi umuntu uma usukhule ukhule naye usumazi, mase nikwi relationship kuyashintsha, akabe sabelwa umuntu loyana. So hayi mfethu, manje hayi, ngifuna ukudlala ngawo, akekho O serious? Akekho. Hayi, asiyeke, asiyeke, asiyeke. Asiyeke But lapho ne? sinethemba lokuthi umkhulu ekugcineni, because ekugcineni kosuku Kulaba abafikayo uzobabheka ababone ukuthi no, ba right. Yeah, asisho kanjalo ukuthi yeah, angisaboni kahle, sengikwi point yokuthi yazi. Hawu, usesemncane, hawu, usaboni kahle usesemncane kanje? Hawu mfethu, I'm turning 30 next week. Awu. Yeah, I feel like But usesemncane 30. I feel like sengihetheke kakhulu and I'm not ready. Ngisho noma sekuthiwa khona umuntu ofikayo athi uzo, angisathembi, angisho njalo. Not ukuthi angithandi ukuthi, but angisathembi, that's the problem. Usathembi. Ngisho noma umuntu eza nama intentions Alright. Alright. Yeah. Senginalento yokuthi usibanibani wathi wajika wangenza kanje. Yabo mfethu, to be honest, I've invested a lot and kubantu, and I don't know noma ngizothi uNkulunkulu noma ngizothi yini, I've never had ngithini, inhlanhla yokuthola umuntu ozoprovide for me. Oh, uthola wena oba provider. Oh. Uthola umuntu ufake ngimsuse phansi, then mase right, yabo. So ingakho ngithi mina hayi hayi, yabona nje inzima kakhulu, but ke angibabophela inhliziyo bra, because ekugcineni kosuku it's all up to God. Mhlawumbe indlela ebekufanele ngidlule kuyona so that ngizo understand. Oh, wena manje awenzi njengoGugu Maweni? Hayi mfethu, never. Oh, abo baby daddy cha, hayi awenzi nix makuthi nje. Oh, baby daddy, I won't talk Oh, you much want about baby no daddy. Baby daddy akuseksi baby daddy. U baby daddy wami akasekho emhlabeni, but omunye osaziwayo basezayo akasekho emhlabeni, so ngiyazikhulisela. Nakhona futhi noma singasazwani, I didn't have issues ukuthi because like ebezama, it's not like, yeah, and uyazi la la khona because kuhlezi kushiwo ukuthi ah, ubehlezi akhuluma athi yabona koma bengane uma kasibani bani. Angisiyona le ntombazane ne drama when it comes to abantu besilisa, no. Ubaby daddy wami wesi2 mntanami lo mncane, as communicate, i-communication is via through umama wami because sinale nkinga yokuthi nathi sinemoya, so sibuye sishayisane kahle, imoya yethu ayithobelani. So akwenzeki ucabange nje ukuthi athi Ngibuyele emuva? athi no, athi ngimshaye, athi ngimshaye. No. NjengoGugu Maweni, hayi, akufiki. No, and especially yabona asikho isidingo mfethu ekubeni kwaba yimina uthi ophumayo ngenxa yezimo ezaziyo. Angikholelwa mfethu othandweni olakhandiwe. Angazi ukuthi mhlawumbe abantu bayoze bayi understand. Or u destroy life yomuntu. Udestroy. Ngihlezi ngikhuluma nalento ku TikTok and ngihlezi ngiwaqalekisa, ngiyaxolisa ukusho, ngihlezi ngiwaqalekisa amantombazane azomosha imishado yabantu ekhandwe kabuhlungu, you understand? Oh, ngihlezi ngikuqalekisa and uNkulunkulu angithethelele because mase sikhuluma iqiniso but kunabo sisi abasuke phansi nabayeni babo kungekho Engena lutho, needs. kungekho lutho, bese kuqhamuka umuntu wesifazane mfethu ngomuthi. Umuntu wesilisa amunyanye umama kube ngazi ukuthi akhohlwe nokuthi sisukaphi. I'm sorry to say this, ngiyaqalekisa. I always say it ku TikTok, mhlawumbe ukungizwa ama ezinye izinto mangithi ngiyaqalekisa mina mfethu into enobuthakathi phakathi, because even umkhulu wami wangifundisa wathi, mntana, mntanami, if it happens empilweni ukuthi kufika isigaba sokuthi ngiyacela ukuthi into ezo-destroy, unless umuntu uma kuthiwa ukusukelile and usekusukele nawe usungagadla ngendlela yakho, but musa ukuthi umuntu kufika umuntu kube lula wena ukuthi udestroy. Uma ufika ezulwini uyophendula uthini? Umkhulu wami wayevele asho njalo, athi uyophendula uthini, Ntobeko, as much as you've been given powers ukuthi ukwazi ukulele wena ubizelwe. Wayesho kanje umkhulu wami, athi bantu abama kwenzeka kuthiwa nje nina nibizelwe ukuthi nizophilisa. To prove that, umkhulu wami mfethu ubephiwa amasuthi, akufika abantu bazomgifta bemthanda ebandleni, ebandla bekuqala kuye ekhaya ukuthi indlu yesonto ipho, hayi ngoba nakusebenza esontweni, bathanda umoya. Ngoba bathanda umoya wakhe. Umoya wakhe. So umkhulu bebemgift, njengoba nami ngizithola manje sengigiftwa ngey'mali from ama-TikTok fans ami, bengithengela ama-airtime. Ngithathe yena kakhulu. So umkhulu wami wangifundisa ukuthi, mntana, mntanami, if it happens ukuthi emhlabeni ngihamba, ngicela ningabakhalisi abantu, because iy'nyembezi zomuntu ziyakhinda from ukuya phambili. You understand ukuthi uma kuzoba khona umuntu ebusuku ovuka njalo abiza igama lakho, imagine empilweni yakho sekuzoyenzakalani. So ngiyayibalekela mfethu lento yokubulala izinto zabantu, because kwamina ngiyazi imithi, nginalo ibhuku lemithi, kodwa kwamina angazi nokuthi fanele ngiyazi ukuthi yini ekhona ukuthi indoda ngingayinikeza ikorobe. But because ngiyakholelwa kakhulu mfethu othandweni leqiniso, yabona mfethu, mase sikhuluma iqiniso, miningi imishado ekhandiwe la, yazi mfethu, sihleli thina osoulmate bethu labakhandiwe, mhlawumbe ngabe sengishadile kwami. Sho kanje. But ngoba usoulmate wami ukhandiwe, you understand? Awakho, akakhoni ukuthi Akakhoni, because umshado ongekho umshado wokukhandwa. So ngihlezi ngiqu ingakho ngihlezi ngiqugquzela, even kuma-TikTok fans, they will know ukuthi bafowethu, fundani ukulinda. When it's not the right time, accept ukuthi akakabi isikhathi, kunokuthi because mfethu ngisho njalo wena mfethu uyohlezi uphila uvuselela ngisho noma unemali, ayisekho into ofanele uyenze manje. Ngize ngilinganise ngisho nangama-bra. You understand ukuthi uyoze ugqoke ubra nembobo just because ufuna indoda yomuntu, nakhona oyikhande kanzima le ndoda, thola ukuthi le ndlu abahlala kuyona bayikhande bo, wena usufuna ukuzongena uzomkhipha nabantwana bakhe. So nje ingakho ngithi mina mfethu, hayi ko-baby daddy, ngabe baqamba amanga. Ubaby daddy wami futhi angimlandeli, uyazi naye, kuze kube uyena mhlawumbe ngimbona ngithi, oh ayi, lona-ke ngoba selokhu efika akafiki ngubani. Ya, Usebenzise, hhayi yabona, ukubone nje, yabo. So hhayi, mina mfethu angikholelwa kakhulu, ingakho ngithi hhayi, ngilindile manje. So do you face ama client afikayo azi ukuthi ngifuna ukuloya usibani bani? Ayi, mina mfethu, I think abezi kumina ngoba ngihlezi ngikubeka kucaca lokho. Oh ya, sebeya, oh, Hayi, beza ukuthi beza sebazi vele ukuthi beza nje bazi ukuthi mina mfethu, mina ngihlezi ngisho mina umuntu engimlungisayo wena Phela. Phela yabo, hayi indaba zamadliso, hayi ngeke bafu, ngangikwazi ukuthi mina ngakunikeza into engingayisebenzisi, you understand? So mina abantu abeza kumina abantu abangaziyo, because futhi I think nalaba abasuke bebarefer, basuke bebarefer bebatshelile ukuthi ey, uma kuwukuthi uyofuna into eziphambene lapha, hayi ngeke uzuze ulunge, but uma ufuna ukuthi kulunge wena, hayi uzoluthola usizo, yabo. Alright, ngicabanga ukuthi sicover konke, but nje general question nje. Not fine. Ukuthi as the South Africa as a whole iniphethe kanjani nina as izangoma, traditional healers, iniphethe kanjani nje? To be honest, well, ngeze ngisho South Africa, I think abantu abayinkinga kakhulu society, the communities esiphila kuwona. Ama-communities wona ayinkinga, but I don't think i-South Africa usisilimise ngaleyo ndlela and i-treatment nani nani. Angazi if I can go back, yabona mfethu, khona ngifuna ukusho. Ubona izangoma zigcwele kanje, khona abantu abathwasayo nabathwasile ebengafunakali. Awuphinde le. Khona abantu abathwasayo nabathwase kungafanele, khona abathwasa manje kungafanele ngenxa yalaba abafake vele, nabo abathwase kungafanele, abangaboni lutho. Eish. Because lalela bafu, ngifuna ukuyibeka kanje le nto le, ngimncane, but ke ngokuthi siyambulela izinto. Uyabona bafu, ukuthwasa, ngoba sithwasa Akusithina sonke sothwasela ukuthi sizolapha. Abanye bathwasela ukuthi silungisa amaphutha okhokho. Ukuthwasa doesn't mean ukuthi ngoba uthwasa manje sekufanele kube nendumba noma uyolapha. Akusithina sonke sizoba nendumba. Akusithina sonke sizoba namathwasa. Akusithina futhi sonke sisolapha. Abanye sithwasela ukuthi ugogo uma ugogo usibanibani wabaleka. Manje sekushayeka wonke umuntu la ekhaya. Akusebenzi ingane, kuvaleka umsamo. So umuntu ozoqaqa lezi zinto yimi uMkhwanazi. You understand? So manje othwasile ke noma bengafanele lapho uyafosta. You understand? Agcina athi ngisho mina noma ngingafanele ngithwase, kufanele ngisebenze ngesithunywa. Athi ngendlela ngabantu nabantu ke, ngoba ngendlela sebethatheka ngayo, umuntu ke afuna ukuthi manje afuna ukuthi kube ukuthi uzothwasa ngobani, abona ukuthi imali iyagijima, iyona eza phambili. So the reason why ukubona kungathi kuyenzakala kanje, bafo, it's because vele nabantu abathwasisayo bathwasa kungafanele bathwase. You understand? Sebeyaqhubeka bathwasisa abanye futhi. So konakele nje emhlabeni. Ubona kungase sisangene nje siyi-youth noma nalaba abadala, it's because vele sithwasiswa abantu nabo futhi nakhona bangazange baphothule ngey'nkomo baqede, yabo. Kusangene, but i-South Africa ayizivimbi nabaphezulu, angikhumbuli bezivimbi, but ama-communities ethu uthole ukuthi-ke nalaba esiphila nabo, uthole ukuthi ola lo ngokuziphilela impilo, bese uthi nje qhamisa usho njengoba sengingaka, athi hawu, usenedlozi, kanti akazi ukuthi nalo idlozi futhi alibhoboki ngey'khathi ey'fanayo. Liyabhoboka idlozi usumdala, you understand? Usuqedile ezweni, usuno 40 years, liyabhoboka usuno 40, awulibhoboki idlozi ngokufana. That is why uzobona umntwana ona 11 kuthiwa uyathwasa, ingoba libhoboke yena esamncane, you understand? Nakhona uthola ukuthi kufanele akwenze so that azokhona usaqhubeka nempilo. Uzothi masekwenzile uzobe sephila njengazo zonke iy'ngane. Uthi uthi ngoba mina sengimdala, mina libhoboke ngineminyaka engaka, I was 28 years or 27 seliqala-ke manje. Hhayi ukuthi bengingazi-ke, mina bengazi, but kuwukuthi ngiyabaleka, yabo, but ngoba seliphushayo, selenza ngenkani, it was 2019, yabo. So nje hayi bese la e-South Africa ayikho inkinga, but yila bantu esiphila nabo abasenzisa into e-wrong, nabo abenze ngendlela e-wrong, nabo benziswa ngabantu aba-wrong. Akusafani nje, bafo, you understand? Kodwa nje mina I've never had issues ukuthi khona abantu akade bephikisana nalento enginayo, yilaba vele abanenkinga nami, but abantu ade besondelene nami, they knew vele ukuthi hayi, khona vele into ephithene ngami, yabo. So it was not that scary mase bengibona sengithatha le ndlela, because kade ngisho ukuthi i-behavior yami vele be different from, yeah, abanye abantu. Alright, asithi-ke president, yini ongayitshintsha la e-South Africa? Let's say nje uyi-president, yini ongayitshintsha la e-South Africa? Yo, ukuthi phela vele ngeke uzumshintsha umuntu, but into ebengingayishintsha isimo semfundo. Thina sibhizi si-manual. Emazweni ingane, mfethu, ingane no grade 4 zi-practical, ziyafundiswa technology. Mina, if there's anything that I would change la e-South Africa, indlela yokufunda, because sisele ngemumva, you understand? That is why ubone ngasingamathuba omsebenzi, you understand, awekho, because asifundiswanga imisebenzi yezandla. So ukuze sizosurvive manje, that is why you find ukuthi sesibamba inkunzi, sesihlukumeza abantu emphakathini, because ama-skills iyona. Mina-ke leyo nto, uma ngase kuthiwa mina ngiyi-president, ngingalwela i-skill, ngishintshe indlela yokufunda, ngithi kunokuthi, because le ndaba ya-manual manje ayisebenzele as a country. Times are going. Uma ngase kuthiwa manje mina ngiyafika, mina ngiye-China manje, ngiyoqala impilo, ngingafika futhi ngifane nesidomu, into ongakazi uyibone, because laphana impilo i-fast, abantwana bafundisiwe ukusebenzisa umqondo, bafundisiwe ukwenza izinto zezandla and you understand? And that is why you will see ukuthi izinto mathiwa ziyafika, kuthiwa made in China, made in China, because they make things, they manufacture things and they bring la. Thina we don't have i-skill. So mina ngingavele ngishintshe indlela yokwenza, mfethu, yokufunda, ukuthi okungcono asibe asifakeni ama-skills, sibe practical more than being manual, because ukuba manual akusebenzeli, sibuyela emuva as a country. And ke kunokuthi i-parliament ibe nabantu abasha, siphethwa bogogo, you understand? So vele ingakho kuzoba kanje. So nje mina futhi into engayishintsha, hayi, mina mfethu, isimo semfundo, you understand? Imfundo nje engayishintsha. And okuwesi iphalamende naku ba electe baselecte ulo umuntu o bathi owe-youth, mara ugogo wami mina kahle kahle, you understand? So into engikubuka, mfethu, ukuthi kahle kahle sisele nje South Africa. So mina nje into engingafuna ukuthi nje ama-practicals nje, sifake i-skill kwi-youth so that sizokhona ukusurvive. Ake kukhulunywe ukuthi nje manje khona izinto eziphuma la, kuthiwa made in South Africa, ziphume ziko-Netherlands, lana kukhule kukhule nge-production yangempela ephilayo. You understand? Because as South Africa we are very rich, my brother. But ubu-rich bethu abubonakali because sicinezelwe ibona laba abantu abafuna ukuphakama, yilabantu bethu abaphezulu. Bafuna ukuphakama kodwa abafuna ukuphakama, abafuna ukuphakamisa isizwe. Abantu, You understand? So mina nje ama-practicals engawafaka kakhulu ukuthi nje let's rather be practical than being manual, ukuze nongaphiwanga esikoleni akhona mfethu ukuthi kube khona into ayihlanganisa, akhona uku-survive. You understand? Because ngoba singekho i-skill kanje, that is why ubona kungase kuhlale kuhlangahlangene, umuntu akhethe ukuthi ahamba ayobamba inkunzi so that azo-survive, ahlukumeza abogogo, benza bashaya amakhadi so that bazo-survive. Sometimes siyaba-blame, but isimo esisiphoqayo Isimo, ne? esikapha esiphila nasezweni esiphila kulona, yabo. As much as kubuhlungu, but yingenxa yokwenzeka kwezinto nangendlela eku-run-wa ngayo. You can Ukuthi what do you call yourself? Uzibiza nge-influencer or uzibiza nge-traditional healer? Uzibiza ngani, like? Yo, mina ngizibiza ngayo, mina mfethu ngizozibiza ngazo zonke lezi zinto. Ufaka konke. Ngifaka konke nje mfethu. Ngingasho ukuthi ngiyi-influencer, mfethu, mina uNkulunkulu ungiphile, man. Yeah, because unakho konke vele. Because ekugcineni kosuku uma uzobuya, mina nginayo i-content, you understand? Mina nje uma kuthiwa manje nakho ngiyakhona ukwenza, ngizokwenza. Anginayo i-content ukuthi hhayi, mhlawumbe ngi-comedian, ngi-deal-a nani nani nani. Hayi ukuthi ngiphiwe konke, but uNkulunkulu ungiphe okuningi. So angeke ngisho ukuthi hey, ngiyi-influencer nje, cha. Lokho okuvelayo nje, uNkulunkulu nje shuthi wangingabela nje ukuthi hhayi, ah, othi ngikugixabeze ngoba uma ngikunikile kuzokhona ukukusebenzisa yini, bakhona abazokwazi ukukubona. So I can't say that I'm an influencer, no. Like, ngiyona yonke nje into le, ngiyona le niyibonayo. But what I know ukuthi-ke, ay mfethu, I'm a dreamer and I'm a go-getter. Makungenzekanga futhi, I don't beat myself up. Ngilo muntu okholelwayo ukuthi makungakabi isikhathi, akukakabi, yabo. So yeah. Last question khona efikayo ke ile eyezangoma ivele ema TV. Injani kuyiphatha kanjani? Ibona injani? Angifuni nokuyibuka ke. Ayibu. Awu. Izinto ezibuye zenzekala laphana zisibeka kabi thina esisiqoqile, yabo. So okungcono kunokuthi ngigcina mhlawumbe umuntu naye laba abavele ama-TV sengimzonda, okungcono ngivede ngingabuki. Angifuni uku-mention-a, but ukhona kulaba abadumile angimthandi as isangoma, but ngithanda i-personality, yabo. Nje ugogo Maweni ngiyamthanda, ngithanda ukuthi she fights. Uyamthanda? Not ukuthi ngithanda umsebenzi. Oh. Angimthandi ngobudlozi. Ngimthanda as uLeanne, ngithanda i-personality yakhe ukuthi she's a fighter, she stands. Ngisho noma kuthiwa nim-attack kanjani, she will stand for herself, she will stand up for herself, azikhulumele. Mara hayi lento azenzayo lezi. Hayi, lokho umuntu engichaza ukuthi I'm being specific ukuthi hayi, lokhu bobungoma ngimthanda as uLeanne, not as ugogo Maweni, you understand? So ngim-follow-a as uLeanne, angim-follow-e as ugogo Maweni. Mara uhlezi ugogo Maweni mos. Yes, ugogo Maweni, but mina ngikubuke as ubungoma phela. But umuntu ogcine ngokumbuka ukuthi ngoba nakho, as much as angakhuluma ne mina noma engakhuluma ngobungoma nokuthi yena ini ini, but mina ngiyathi into engithanda ngayo ukuthi uyazimela. Uyazimela. You understand? She stand, noma ngithi uzimela ebungomeni ngale nto yobunyanga nobungoma, but the fact that she stands up for herself, ake akadingi omunye umuntu ozomkhulumela, yabo. Uyazimela ukuthi mina ke ngithi so angoba kulama show, but mina ngithanda i-personality yena ukuthi akadingi omunye umuntu ozomkhulumela, uyazimela as a woman, you understand? That is what mina ke, as much as ke singamthandi as ugogo Maweni, but mina ngithanda uLeanne because ngifundisa ukuthi mina noma ngabe kuthiwa kukhona abantu abangi-attack-ayo, ngingasabi ukuzimela ukuthi mina as uNontobeko ngimile la and angijiki kule nto mina engishoyo. So kubalekile as umuntu ukuthi nawe kube khona la uthi la, cha, ngima la, this is where I stand and mina ngithi and I don't care ukuthi wena uthini ngami, mina ngiyaqhubeka ngenza ngendlela ngakho. Angisho ukuthi ku-right lezi zinto azenzayo noma ini ini, but ngimthanda ukuthi yena i-personality yakhe ukuthi uyazimela, akadingi lo munye umuntu, yabo. Because ezinye izinto ezivelayo lapha, you found out ukuthi ezinye ziyi-secret, ezinye ziyimfihlo yenu engamelanga ngabe ziyaphuma ngaphandle That is sizibone. Yes, kahle kahle nje bese indumba nje akuseyona into efa ngabe iyavezwa, yabo. Akufunakali nje bafethu. Mina ngazi ukuthi nje isigodlo into kufana ngisho noma ngihlola, mina uma ngihlola nje ngisuke ngihlelela kanje kwi-couch. Mina-ke angilayidi ngisho amakhandlela yini, because why kufanele ngize ngidonse uma kuwukuthi ngi-fake? Why bafike ngize ngihambe ngiye laphana uma kuwukuthi nje ngiyakhona ngiya-connect-a manje ngithi, hey Nondaba mfethu, kuwukuthi nokuthi kufanele ngikudonse nje. Ah, mina ngihlole ngisho nangama uma ngikuthi hayi, ngizwile uma uthi Ngithole vele ngisemzweni ukukhuleka noma ngihlele, angivezi ngisho. Kuyenzeka-ke sometimes uma ngiveze, ngivezele because khona nedlozi elibuye liveleke laseLisuthu. Mina-ke la ngiphethwe khona vele-ke ugobela wami uphethwe ugogo Msuthu. Lento yabesuthu nje like kudala ibiphila kimi. So nginalesigqoko, uma uthi ngiyashutha nje lapho ngiveza lesi sigqoko lesi noma isikhwama sami samathanga, yabo. But ukuthi okunye ini ini, sengiveza yonke into nokujula kwezi, cha. Futhi nakhona mina kusikhona ukujula because ngumuntu nje osebenza ngamanzi, but ngokuthi ngiya-understanda nokuthi ngizalelwe edlozini, ngiya-understand ukuthi kunezinto engingafanele. But lokho kwempempe, lokho olanda, cha, kunalutho lesi. But khona izinto ezokujula ezinto engamele because nathi ngoba sisebenza, sisebenze ngokufana. Kunezinto, khona into engeke ngikunikeze zona mina engazi kahle ukuthi athi yangisebenza, ngikhanda ngazo, yabo, because nakhona la kumele ube nomona phela, yabo, yabo. Ungakhiphi konke. Ungakhiphi konke. So engifuna ukuvezela ukuthi ya mfethu, like ku-wrong, ku-wrong mfethu, kufanele uhloniphe abantu. Bese uma kudaliwe nje ukuthi umuntu, abantu bayo bawufuna baze bakuthole, bazofika kuwena. Ungaze ufuna ukuprova ukuthi ini ini, cha. Mina nje angidingi ngisho ikhandlela lokuthi ngipho. Ngihlezi ngibatshela abantu ukuthi mina umuntu ofana ohlala kumina yilo osuke ethunyiwe. Phela. Yeah. Ay, siqedile ke manje. Your last words nje kuba kuma viewers wethu nakwabanye abangakwazi nje, your last words nje ukuthi ungathini kuma viewers wethu. Yazi mina into engingafisa ukuyisho shem ukuthi abantu abanake iy'ndaba zabo, abantu abafuna ukunaka iy'ndaba zabo. No, ngiyadlala, but on a serious note, bafo, ngiyafisa kakhulu kakhulu ukuthi abantu bafunde ukuhloniphana. Sinabogogo abadala and ama-scenarios amaningi, abobhuti abazama ukuzithiba. Izinga le-rape li-high. Abafethu, musani ukushima kabuhlungu nizinishimele kogogo bethu. Ake nifundeni ukuthi cela okungcono, you understand, because sinogogo abadala bethu la sebeze ba-traumatized, yabona, ziningi. Guys, let's try and avoid kuhloniphana, sizame ukuthi sifunde ukuthi uma ubona ukuthi uxakekile, cela okungcono, you understand? Cela mfethu kunokuthi Khona khona umuntu ozomupha. But khona baningi abantu abaxakekile la ezweni, uyabo, but ukuthi ngeke baze baphumele obala. But mfethu, kunokuthi kuzwise ubuhlungu umuntu, rather mfethu, uyabona, Especially abantu abadala-ke especially, but it's very painful because kunestory nje kade ngisifunda, kade ngisilalele nje ku-TikTok, ugogo omdala ukhubazekile, you understand? So nje like kubuhlungu mfethu. Ngiyafisa ukuthi siyi-South Africa asizameni nje ukusithiba and the importance of education. As much as I said ukuthi sisele ngemumva, but guys, akhona ama-vocational colleges. Let's go and learn, si-apply skill, singamonazelani. Uma kukhona into oyaziyo, ngifundise mfethu. Yabo, asingabi nomona. Nami uma kukhona into oyithandayo engiyenza, musu ukungicindezela ufuna ukuthi ibukeke ibe yimbi kubantu. Deep down uyayithanda, buyela kimi. Ngibuze ukuthi Uzithobe. Kwenze kanjani la? Tobe, wenza kanjani ukusurvive? Uziphilisa ngani mfethu, khona nami ngizokwazi ukuziphilisa, you understand? Musa mfethu ukuthi uma ubona umuntu ukuthi uyaphakama bese uyamcindezela, yabo. Mfethu, into edala ukuthi emhlabeni kuze kube nje size sibulalana nani nani, it's because asifuni uku-accept le nto engilokhu ngigcizelela kuwena, isikhathi, you understand? Musa ukufosa uma ngingakabi isikhathi, but thola indlela yokuthi ukuze uzosurvive yini ongayenza. Musa ukusaba, yabo. Noma khona nalento ebuye siyenze, yekani lento bafethu ukuthi uma unama-ideas ukhulume ama-ideas kuwona wonke umuntu. Don't speak about your ideas, just don't talk about it. Yabona ama-ideas obonayo ukuthi mfethu angakubeka kude, musa, because ngamandla sifane uzoyikhuluma lento uyisabalalise, awunayo i-capital yokuyiqala. Lo muntu ekhulume kuyena unayo i-capital, seyitshontshile i-idea yakho, and then masiqale sithi boom, you understand? Usubitha usu hey, kwakuyi-idea yami, kanti ukhuluma ebantwini abe-wrong. Learn not to disclose everything, bafethu. Ngicela ukuvala lapho. Learn not to disclose everything because sasizoyisola. My last question le i-trademark. Le i-trademark bengithi ngeke ngikubuze because usase youth, yabona, usasemncane. No. But sengithi no, ithi ngikubuze, yabona, because we never know, maybe mawusuka la usuya lapha phezulu, ma ngeke sakuthola, ngeke sakwazi ukuthi sibuye futhi sihlale nawe phansi sikhulume nawe ukuthi what do you want to be remembered as, even soshile nje or sokudondolozela, ukuthi masikhumbula nje wena ukuthi umkhulu uNontobeko. Mina ngifuna umkhulu uNontobeko uMkhwanazi akhunjulwe ngeqiniso. I think uyangazi uma ungilandela. Yes. You'd rather hate me as long as ngikhulume into ezokwakho, because sometimes, you know what, thina mfethu, ngihlezi ngisho ku-TikTok ukuthi yazini Niyaba amanye nina niyakhala ukuthi mina ngi-harsh. Iqiniso mfethu, uma uzolokhu ulibeka kamnandi, Ah, liphumile. umuntu akezwa, uyaqhubeka. But yabona umuntu uma uzomtshela harsh, uyadinwa vele, but masayedwa, hayi mfana, ngisho yothiwani, Uyahlala kubo. Uyahlala man, athi kodwa yazini, ubeqinisile, you understand? So ngasifundisa ukuthi okungcono ngibe harsh uma ngikhuluma iqiniso kunokuthi mfethu ngilokhu ngipholisha, because once ngalokhu ngipholisha, ngilokhu ngibambatha, ngithi hayi mfethu, uzolokhu uqhubeka ubona ukuthi vele ngiyakala. But uma ngingakutshela nje ukuthi phela ngeke ngize ngiwakhahlaze la amagama amakhulu, but mina ukuze uzongizwa mina ngikutshela, no, ama ubheda bese uyabheda, ungangizonda, kodwa ngisuke ngingakhulumi ngale ndlela engikhuluma ngayo because ngisuke ngifuna ifike kabuhlungu ukuze noma usuwedwa khona uzobona, yabo. Once umuntu wakutshela kabuhlungu mfethu, uma usuwedwa, ngiyakutshela ngizondi mfethu, wasuwedwa uyahlala because lento isuke ikudla ngaphakathi. Bese nawe uma usuwumuntu uyenza i-self introspection, i-self introspection, bese uyabona ukuthi ayi kodwa nami, you understand? And then bese uyaqala uyaxegisa because once sakuncenga, you understand? So ingakho ngithi mina, wena uthi yini, ngifuna ukukhunjulwa ngeqiniso. Okungcono uma ngizondwa, ngizondwe iqiniso, but into engiyaziyo ukuthi iqiniso, as much as libuhlungu, but liyakha and liyamshintsha umuntu nobekade enganakile, you understand? So mina ngifuna ukukhunjulwa njengomuntu oneqiniso. No, siyabonga, siyabonga. What is important, into asishilo zonke zonke ziyakha, and manje sesimazi better abanye abantu. Ngiyacabanga bebembona bebuka lona, bebuka ubuhlalo, bebuka impesha ukuthi ayi ayi. Opportunist. Yabona, hlangana kanjani nenkolo, usichazelile everything, so sesine understanding manje. Ngiyacabanga no ne question seyiphendulekile manje, question yakhe. Alright, no, siyabonga. Ningakhohlwa ukusubscribe, please. Ngicela ni subscribe and comment. Nisho nokuthi no yini okuye nifuna ukuthi nikwazi ngaye. I think yena niyamazi, nomthola ku TikTok. TikTok ubani? Ngumkhulu Ntobeko Mkhwanazi, and that's Ntobeko Mkhwanazi at 7 mangaphosisi. Yeah, ilokhu zami username, but ngumkhulu, yeah, and amuthi nje Kwamanye ama Ntobeko. Kwamanye ama social media. Ah, ku Facebook nguNtobeko Mkhwanazi Ngwekazi uNdumezulu. Yeah, amagama ami ke lawo edlozi, uNgwekazi, Ngwekazi. Ngwekazi. Ya, igama lami ledlozi engithiwa lona emathongweni, ngisebuthongweni. Yeah, so bangaxakeki abantu because abanye bazungwekazi ukuthi kuyisithakazelo, kanti no, igama lami ledlozi and Oh, uthole i-describe i-personality yami. Ngaliphiwa emathongweni Ngwekazi. mina. NoNdumezulu futhi, uNdubekazi, uNgwekazi, uNdumezulu yamandla. Amagama amasemathongweni lawo engawanikezwa ngilele. Yes. Alright, ngiyabonga, siyabonga, siyabonga. Thank you. Boom.